Okay. Ngicela ukuphinde ngithathe leli thuba ngibingelele endlini ngiphinde nginamukele igama lami nguNjabulo Ngwakamakhanya. Ngizoba ihost namhlanje, sihlangene la eclassini la namhlanje. Abanye bazosifica ngendlela, namhlanje senamukela lapho sihlangene khona sizodingida udaba olubalulekile oluthinta umuntu luphinde futhi luzothinta imvelo. Namhlanje sihlangene ngokuthi sizodingida ukuthi ukuhlobana komuntu nemvelo ngabe kuhamba kanjani. And namhlanje sinenhlanhla enkulu ukuthi sivakashelwe i-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba uBhuti Muzi Duma, odume kakhulu ku-TikTok ngelikaVuka Africa TV. Kuphinde futhi na YouTube nakhona udume kakhulu ngelikaVuka Africa TV, la khona esuke khona ethinta khona umlando othinta umuntu omnyama kanye nesinti nako konke okuphathelene nokuvula umuntu omnyama noma nokuvusa umuntu omnyama from ukulala esekulalisiwe ngenxa ye-information ebesinikwa yona. So ngicela ukuthatha leli thuba leli ukuthi ngimamukele baba sakwamukela babuduma namhlanje. Ninjani namhlanje baba? Ngiyaphila, ninjani? Ngiyacela nje ukuthatha ithuba ngibingelele kwi-meeting. Igama lami ke nguMuzi, isibongo sami ngwakaDuma. Njengoba esichazile umhlonisho ukuthi ngidume kakhulu khona lapha ku-TikTok ngoVuka Africa TV naku YouTube futhi uVuka Africa TV. Ngiyabonga ukuba nanje namhlanje. Cha, siyabonga kakhulu ukuthi sihlangane futhi sibe ndawonye. Sihloko namanje esizoqhubeka kuzona yokuyihloko nokho ejulile kakhulu, ngoba lolu lwazi esililetha lana lujulile kakhulu, ngoba luwulwazi ongeke ukwazi ukulithola encwadini, ngoba luwulwazi olufihliwe. Njengoba sazi ukuthi umlando esiwutholile ngothinta umhlaba siwuthole ngeBhayibheli, nalo lelo iBhayibheli liqhamuka le-Europe sivele sicoloniziwe ngalo. So okuningi okuyiqiniso okuthinta umhlaba kuphendukezeliwe kwase kubhekiswa phansi sanikezwa okungesikho ngenhloso ke yabathile nokucolonizer abantu abathile ukuze bengeke behloniphe okuthile. Sizoqhubeka ke sike sichaze nje ngesokuqala nje ihloko esisithintile la khona besikhuluma khona ngamagumbi omane omhlaba. Khulunywa ngani makuhlezi njalo kuyakhulunywa amagumbi amane omhlaba, amagumbi amane omhlaba. So abantu abaningi ke babuzile ukuthi kuyini kusuke kukhulunywa ngani lapho, because abanye abantu bake bephambanise bese bekuphambanisa nokuma komhlaba ukuthi ngabe kuyahlangana yini nokuma komhlaba. Ngizozama ke ukuthi ngihlahle ngiqale ngakho nje. Masikhuluma ngamagumbi amane omhlaba, lapho sengena khona lokhu ngesingisi lolulimi oluthi north east west side. Ngala kuthina ngesizulu kuyabo intshonalanga, impumalanga, inyakatho, iningizimu, angani uyabo, okusho ukuthi kusekukhuluma ngama direction. Uma sesikhuluma kodwa ngemhlaba kusuke sekunomehluko, ngoba imithathu esikuyona, imhlaba esikuyona thina ihlukene izigaba ezintathu. So la umehluko ukuthi emagumbini amane omhlaba kusuke kuthintwani, kusuke kuthintwa ama direction khona. Ngoba sengichazile lokho north east west side inhlangothi, yebo. Kodwa uma sesiya ngomhlaba, umhlaba uhlukene igaba ezintathu okuwumkhathi, bese sekuzoba umhlaba njengoba sila emhlabeni, bese sekuzoba ingaphansi komhlaba. So lezi ndawo ke zonke kuyaphilwa. Ngaphansi komhlaba ke ngicathi abantu bayazi kuyake kukhulunywe ngabaphansi njalo, kukhulunywe kuthiwa njalo makukhulunywa ke kukhulunywe kuthiwa abaphansi. Kuhlale nje kancane abaphansi. Nazi nezangoma ziyangena emanzini, zambe ziyothwasa. Abantu abaningi abazi ukuthi isuke iphila la ngaphansi komhlaba kuyaphilwa kunokhokho nobabamkhulu bethu basendulo. Bayitshela ukuthi ayisuke sihlele emanzini kanti hayi siyadlula siyophila. Njengoba nathi siphila, so umhlaba nakhona futhi kodwa u-underground. Bese sekuzoba ke umhlaba lo isikuwona
then bese sekuzoba nomhlaba oli emkhathini. Ngicabanga ukuthi kuyacaca lokho, angazi noma mhlawumbe ngiyaqhubeka noma mhlawumbe ngidedele imibuzo, mhlawumbe angazi ukuthi ngenze kanjani, angazi mhlawumbe ngaze ngiqhubeke kanti mhlawumbe khona usalayo ngakho. Sabonga kakhulu baba. So kusho ukuthi isemkhathini umhlaba lo sikuwona kuzoba umhlaba ongaphansi underground, bese kuzoba iphansi kwamanzi, ukuthi ngithole kahle baba. Cha no, ngingayichaza kanje nalento ukubona ukuthi mawusukubuka umkhathi urepresentwa yini njengoba usukubona inkanyezi zirepresent umkhathi, bese sekuzoba amanzi njengoba usukubona ofishi, yonke into lapha emanzini, konke kurepresenta impilo. Okusho ukuthi mawusukubuka lapha emanzini ubona amanzi, wena ngaphansi kunemimoya ephilayo. So siyakuhlanganisa ingaphansi komhlaba bese sekuzoba namanzi, bese sekuzoba umhlaba wethu, okusho ukuthi mithathu umkhathi, bese sekuzoba umhlaba ongaphansi orepresentwa yini amanzi. Umkhathi orepresentwa yini, orepresentwa ngoba sethi uyakubone kuneinkanyezi, inyanga, kurepresent idalwa. Lana ngaphansi komhlaba kurepresentwa khona, kurepresentwa ofish, njengoba usukubona ofishi, kunamanzi ngaphansi, kusuke kuchaza ukuthi ngaphansi kuneyidalwa lapho kuyaphila. Bese sekuzoba umhlaba wethu. Angazi noma ngiyaqhubeka khona okunye kucacile lokho. Hayi siyabonga. La lezi ndawo ke zonke njengoba sengichazile ukuthi kuyaphilwa nakhona. Yila kwaqala khona impilo. Impilo iqala kephi na? Impilo yaqala emkhathini, la yaqala khona. Isiyehlela kephi? Isiyehlela emanzini. Masikhuluma ngamanzi ke sebeyazi abantu, sikhuluma ngingaphansi komhlaba, kodwa sikhulume kakhulu sibheka amanzi. So impilo iqala khona phezulu lapha emkhathini. Kodwa uhlukeneke umehluko ukuthi lapha yana emkhathini abantu babe yimimoya ngenkathi besaphila lapha yana emkhathini, kwangesibo abantu abafana nami nawe. Masithi babe yimimoya babehlukene izigaba eziningi kakhulu. Kwakufike kuba abantu abawukhanya, kube abantu abacishe befane nezidalwa lezi namhlanje seyibizwa ngokuthiwa ama-aliens. Kukhona izithombe emhlonishwa inkinga kusendela zona, ngizocela ukuthi idlule kuzona lezo izithombe ukusikhombise zona, ukuze be-understand ngempilo yasemkhathini ukuthi impilo yasemkhathini ihamba kanjani. Kuyaye kuphila idalwa ezikanjalo ke, idalwa ezikhanyayo, lezi idalwa ezirepresentwa yini, ezirepresentwa yinkanyezi. Inkanyezi ezizalwa yini? Ezizalwa inyanga, ngoba inkanyezi zazalwa inyanga. Yebo, injalo umhlaba unjalo ke. Kodwa makuthiwa siyajula, siyawuqala umhlaba, siwuqala nje phezulu sehla nawo. Laphana emkhathini ngoba kufanele ukuthi siwuhlahle wonke siwuqale phezulu, la engifisayo nje ukwenza ngokuchaze kahle. Ngoba abantu abaningi abazi ukuthi umkhathi bekade ungekho. Sizobeke namhlanje sichaze impilo ukuthi iyaqala kanjani, yini ebikhona njengoba umkhathi bekade ungekho. Lapha yana ke emkhathini kunendawo ongakhulunywa lutho ngayo, ebizwa ngokuthiwa imfihlakalo, isemfihlakalweni. Leyo ndawo leyo iyona eyenza kwaba khona isibhakabhaka. Ngicela ukuphinda futhi lokho. Emkhathini kunendawo ongakhulunywa lutho ngayo, okuyiyona ndawo yokuqala leyo. Leyo ndawo leyo akukhulunywa lutho ngayo, iyimfihlakalo. Kodwa abantu abake beyiveze kakhulu kuyaye kuvele ukuthi isimo somlilo. Leyo ndawo le akukhulunywa lutho ngaleyo ndawo. Leyo ndawo leyo itholakala uma usukuphuma nje elokhuzeni esibhakabhakeni, uphumela ngaleni, iyona ndawo yokuqala leyo. Sikwafike kwaqala indawo ebizwa ngokuthi isemfihlakalweni, and then kwase seqala imoya ebizwa ngokuthiwa ukukhanya, okuyinyanga, okuye amanzi, njengoba ke ekhulunywe ngenkosazana uNomphethokazi. Masikhuluma ngenkosazana uNomphethokazi kahle kahle sisuke sikhuluma ngesibhakabhaka okwamanzi amanzi lawo. Okusho ukuthi indawo yokuqala ilesi emfihlakalweni. Eyesibili kwase sekuba isibhakabhaka. Isibhakabhaka lesi esibizwa ngokuthiwa umama uNomphethokazi. Makukhulunywa ngomama uNomphethokazi kusuke kukhulunywa ngesibhakabhaka lapho. Khumbula ukuthi isibhakabhaka sake sasichaza ngaphambilini, sasho sithi amanzi. Mawusukubuka phezulu nje lapha ku blue usukubona amanzi.
ngakho le nkosazane lena isuke irepresentani isuke irepresent amanzi njengoba usukubona lapha yana phezulu emkhathini. Khumbula ukuthi amanzi iwona agubhuzela umhlaba, iwona ehlanjala abayibhola azafika la kuthina. Yes, isibhakabhaka ke leso, isibhakabhaka siqala phezulu bese sehlanjalo kusuke kuamanzi lawo, okusho ukuthi mawusukubuka phezulu ubuka amanzi, ezehle njalo kuze kuyofika olwandle amanzi lawo. Yes. So umoya ke oqala kwaba yilo wemfihlakalo, and then kwase sekuza isibhakabhaka. Lo moya wemfihlakalo akukhulunywa lutho ngawo, utholakala ngemva kwesibhakabhaka. Yes, umoya ojule kakhulu loyo okuyiwona owakhanda kwaba khona isibhakabhaka. Lo moya uyakubizwe kakhulu ngomfihlakalo, uyakubizwe ngomenzi wakho konke, ke ubizwe ngesiqalo, uphinde ubizwe nangesiphetho. Yes, iloko kusuke kuyilowo moya ke loyo, iwona owenza kwaba khona isibhakabhaka okumama unomphethokazi. Okusho ukuthi umlando wethu thina uqala lapha phezulu ngale mfihlakalweni, then kwase seqala isibhakabhaka. Khumbula ukuthi emva kwesibhakabhaka isidalwa futhi esiyisiqu sayo inkosazane kube yini? Kube inyanga. Inyanga ke yona kube isiqu senkosazane leso. Emva inyanga ke yona ke yayibizwe ngokuthiwa usonzwaphi. Makhulunywa ngenyanga, yes, kuke kube kuthiwa isiqu sika sonzwaphi, kusayiyona inkosazane, kodwa imayisisi lapha enyangeni iyayikibizwe ngosonzwaphi. Nakhona ke enyangeni futhi kuyaphilwa, kunezidalwa eziphilayo khona, ngoba mawusuku ubona inyanga phakathi kusuke kugcwele amanzi, kunamanzi phakathi, kodwa futhi kunezidalwa eziphilayo khona, kuyimpilo. Yebo nakhona. So uma usubhekisisa ke lahla umkhathi sifike sibe nani? Indawo esemfihlakalweni ongakhulunywa lutho ngayo, then bese sekuzoba khona isibhakabhaka okumama unomphethokazi, bese sekuzoba inyanga ebizwa ngokuthiwa umama kona isiqu ukumama usonzwaphi. Yes, naphakathi futhi enyangeni kuyaphilwa, kuphila idalwa, nakhona kunezidalwa ezihlalayo ngoba phakathi futhi enyangeni usuke kunamanzi. Inkanyezi ke zona ziqhamuka khona lapha emanzini ukuze zibe khona izingane zika mama unomphethokazi esengikhulume ngayo, ngathi sisuke sikhuluma lapho ngesibhakabhaka nangenyanga ebiza ngokuthiwani usonzwaphi. So inkanyezi zona ke ziqhamuka kephi? Zaba khona ngokuba khona kwale moya lena okumama unomphethokazi. Kwase seqala inkanyezi. Inkanyezi ziyini? Ziyimimoya. Abanye abantu beke bedideke bengazi ukuthi ziyini inkanyezi. Inkanyezi ziyimimoya. Einkanyezini kuyaphilwa, ila iqala khona impilo. Impilo yaqala einkanyezini njengoba silana. Njengoba usuku ubona inkanyezi lapha phezulu emkhathini, usuku ubona ikhaya lemphefumulo. Ngiyazi ukuthi abanye abantu izothi ukubadida kancane eshilo ngathi lolu hlelo esoliphatha namhlanje lizothanda ukuthi lithi ukujula kakhulu. Yes, zimoya ke inkanyezi. Ingakho ke bebekhulume kakhulu baba uTredo Muthwa uthiwa impilo yaqala einkanyezini, kukhulunywa abanye bakhuluma ngoNebieru, bekhuluma iziningi izinto ezikhulunywayo kodwa eziveza ukuthi impilo yaqala einkanyezini. Yebo, kunemhlaba ke nakhona lapha yana phezulu emkhathini. Kuyaphilwa futhi kunemigaqo. Imigaqo yakhona ke ibizwa ngokuthiwa amaphortal, okuyiyona eza kulomhlaba wethu. Ngiyacela ukuthi ungivezele mhlonishwa lezi ndawo lezi ezisemkhathini ezibizwa ngokuthiwa amaphortal. Makhulunywa ngamaphortal usuye kukhulunywa ngeindawo ezikanjena ezivulekayo lapha emkhathini. Ngokwakamoya ke, ngoba lento lena ngeke uzukwazi ukuyibona ngeso lenyama. Yinto esidinga kakhulu abantu aba experience kakhulu lento yo astral projection, ukwazi ukubulelwa ngezinto zasemkhathini. Yebo, so lapha na ke emkhathini kunemigaqo or amaphortal, indawo zokuya zikanjena. Njengoba ubona umkhathi usuku uvalekile, ngokwakamoya mawusuku uphuma uhamba uyakhona kuyayivuleke lezi ndawo lezi ezibizwa ngokuthiwa amaphortal ngalolu limi lokuhamba. Yebo, ekusuke kukhulunywa ngento kanjena ke imigaqo le esuke iya kephi? Esuke iya elokhuzeni emkhathini. Yebo, so nakhona ke kuyaphilwa. Kuphilani? Kuphila idalwa lezi ezikade siyibona umhlonisho bekade eyivezile. Izona idalwa eziphilayo. Ngiyacela ukuthi siye kuzona futhi siphinde siyibone lezi idalwa lezi. Izona eziphilayo zibizwa ke ngemimoya lezi idalwa lezi. Abanye bayibiza ngama energy beings. Kuyaye behlukaneke abantu laba abangale bathi ama energy beings. Thina siyakisithi ngalana imimoya.
esuke iphilayo, okusho ukuthi abantu ongeke ukwazi ukubabona ngeso lenyama, futhi abantu abazidalwa abarepresentwa ukukhanya, uthole ukuthi isithunzi nje esikhanyayo. Angani uyabo, kwenye inkathi uthole ukuthi njena umuntu oyifu oyisimo sefu, omunye uthole ukuthi umuntu nje uyabo oyisimo semvelo, like akubona abantu abafana nathi, abanye bathatha izimo zeyilwane ezihlukahlukene. Angani uyabo, so ke khulunywe ngabantu kabanjalo makhulunywa ngomkhathi, yebo lapho eqhamuka khona nalezi idalwa ezibizwa ngokuthiwa ama-aliens, ezihlukene futhi nazo igaba ezihlukahlukene, nazo kusaye ezinye zeyidalwa lezo ezitholakala laphayana emkhathini, yebo. Nasey'nkanyezini futhi nakhona, njengoba siphila nje nathi kanjena, nazo suke siphila, ngoba impilo kahle kahle njengoba sila emhlabeni iqala lapha phezulu ey'nkanyezini. Uyabona makuzozalwa ingane la emhlabeni, ingane ifika ngenkanyezi, ngendlela eyimfihlakalo ongeke ukwazi ukuyibona wena, ngoba inkanyezi iyona ephatha imiphefumulo, eyikhala emphefumulo. Inqumo zonke ezenzeka kulo mhlaba wethu zenziwa lapha phezulu. Yabona uma uphumela eminyango ubuka lapha phezulu, ngizovele ngithi imizi khona kuzwakala kahle. Umuzi nomuzi, nomuntu unenkanyezi yakhe esukile laphayana phezulu. Leyo nkanyezi leyo iyona eyumphefumulo wakhe nemele ikhaya lakhe langalela lesiya khona. Ngoba sazi-ke ukuthi impilo la iqala khona yaqala lapha emkhathini. So injalo ke impilo yasemkhathini, ngicabanga ukuthi ngikhavile lokhu kumkhathi. Idalwa zokuqala sengishilo ukuthi kwaqala ilento emfihlakalweni, then kwase sekuza indawo le okuyisibhakabhaka, ngachaza ngathi kwakumani umama nomphethokazi, kwaba khona inyanga umama usonzwapi, then kwase seqala sekuba khona inkanyezi. Asikakhulumi ngelanga njalo sakhuluma ngeinkanyezi, because abantu abaningi beke bebona ilanga likhanya phezulu bese becabanga ukuthi ilanga mhlambe laba khona phezulu emkhathini, kanti lutho ilanga laba khona la emhlabeni wethu. Ilanga hayi ukuthi laba khona emkhathini njengoba ulibona ilanga likhanya njengamanje phezulu, hayi aqalanga phezulu ilanga. So lichaza ke namhlanje ukuthi ilanga laqala kanjani njengoba kunelanga. Njengoba sengishilo ke ngathi impilo le yaqala khona iqale phezulu laphayana emkhathini. Lapha emkhathini kuyaphilwa imimoya, le moya lena ephila laphayana emkhathini. Ngesikhathi sekuzoqala umhlaba lo ola esikuwona orepresentwa yingaphansi, lo osemanzini engikhulume ngawo ngathi urepresentwa yini, urepresentwa yidalwa enjengofishi nelwane eziningi esemanzini zisuke zirepresenta lo mhlaba. Okusho ukuthi lapha mungena emanzini nje uyakhona ukuthi uphumele kwamanye amazwe lapha ngaphansi komhlaba. Khumbula ukuthi abantu baqhamuka emanzini, sike sakuchaza futhi naloko ukuthi nathi amanzi ayikhaya lawo ayunozala wayo yonke into. Sesiqhamuka kubona ke lokho sasichaza nesidalwa ubaba ngibona ukuthi njengoba sikhona la thina siqhamuka kubaba ngibona. Yonke lento esifundiswa yona ukuthi saqhamuke endodeni yomlungu eyathi akube khona intaba, kube khona engekho yonke le babedlala ngathi abelungu, kodwa abantu baqhamuka emanzini. Ngase ngachaza kakhulu ukuhlobana kwabo nobaba ngibonwa ukuthi cha, ubaba ngibonwa uyena owunozala wakho konke lana kulomhlaba lesi sikuwona thina kulonke njengoba sesikhona sile emhlabeni. Okusho ukuthi ke mase sengichaza lento, impilo isuke phezulu emkhathini yayisisiyehlela emanzini. Mayithe mayifika la emanzini yayisithatha izimo zezilwane or izidalwa ezihlukahlukene. Okusho ukuthi yonke le moya etholakala phezulu emkhathini yehlela lana elokhuzeni emhlabeni lo okhona osemanzini. Then yayisithatha izidalwa ezihlukahlukene. Uma ubuka lapha amanzi kunezidalwa eziphilayo emanzini ezihlonishwayo kakhulu, ezithi mayiphuma umhlaba lona zingawuqeda nje ngabhubha lo mhlaba. Lezo idalwa leso kunezidalwa enzima kakhulu ezitholakala olwandle ezitholakala emanzini, ngoba lezo idalwa uma ke bezwa abantu ukuthi ukuze kube khona ilento lena amanzi ngala uqhamuka inkosazana yamanzi. Emva kwaloko kwase seqhamuka imimoya eyiqhamuka phezulu emkhathini eyathatha izimo zezilwane ezihlukahlukene. Impilo yesibili ilwane, imimoya yathatha izimo zezilwane iqhamuka laphayana emkhathini, yonke imimoya. Okusho ukuthi umoya kaMdali wathatha izimo zezilwane. Kunezidalwa ezilana elokhuzeni emanzini, abantu abangakwazi lokuthi zirepresenta umoya kaMdali uqobo. Abakwazi abantu abaningi lokho.
Isidalwa engikhuluma ngaso ke ilesi esitholakala esenta yolwandle isona esaqala ukwehla siqhamuka emkhathini esaba khona ngokuhlangana kwemoya emibili okuumoya wemfihlakalo nomoya lo wokukhanya engithe yini umoya wokukhanya okuyinyanga yahlangana lo moya lena yo2 then kwase seqhamuka bani yase seqhamuka umoya lo isidalwa lesi esibizwa ngokuthiwa ubaba ngibonwa ilona makhanda oziqu yi7 angihloniphise kanjalo otholakala esenta yolwandle ukuze kube khona lesasidalwa kwahlangana imimoya emibili okwakuumoya lesi engikhulume ngathi okwasemfihlakalweni nalomoya esengisho khona ngathi okukhanya okuumoya orepresentwa inyanga umama unemphithukazi lemoya lena yahlangana yombili then kwase sekufomeka lesisidalwa lesi esitholakala emanzini lesasidalwa lesiyana esitholakala emanzini if usibhekisisa kahle sihlukene igaba ezimbili uma kuukuthi lesasidalwa yasinakisisa kahle sifike siphuma umlilo siyakwazi ukuthi siphuma umlilo and futhi sihlala kephi sihlala emanzini okusho ukuthi lo moya wemfihlakalo nomoya wokukhanya iyona eyahlangana la emhlabeni yethu yayisiphakama isiba yilesi sidalwa lesi esitholakala esenta yolwandle yingakho lesa sidalwa uthola ukuthi sikhipha umlilo kodwa futhi sihlala emanzini yingakho kuyakhulunywe ngebalance yomhlaba kuthiwa hayi ke kube khona umoya ngizwe ke ngesingisi bekhuluma ngofena nini nomasikhalini bethi lo moya ayihlukani ihamba ndawonye ibambisene iyonke ayikazi izihlukane basuke beqinisile leyo moya leyo ayihlukani ihamba ndawonye okumlilo bese sekuzoba namanzi yingakho nalesi sidalwa lesi esubaba ngibonwa sitholakala emanzini kodwa at the same time isikhafula umlilo sisuke sirepresenta loyo nto leyo abasuke beyichaza njalo abantu kodwa abantu abaningi abakwazi lokho ngoba bayitshena ukuthi nje makukhulunywa ngalezi zinto kukhulunywa ngale umlando le yase Europe ngoba benze basinikeza istory sabo kanti yonke lento iphambi kwethu into eyayenzeka lana lo moya ke yahlangana iwona ke owafoma or owakhanda yonke impilo ekhona lemhlabeni njengoba sengasho ukuthi nabantu makuthiwa futhi baqhamuka elokhuzeni emanzini baqhamuka kulesa sidalwa lesiyana ngichazileke okudlule lokho ukuthi baqhamuka kanjani yes ilo baba ngibonwa loyo uyena unozala wayo yonke into olana emhlabeni yebo yeah ikanjalo ke lento nelanga ke futhi nalo ukuze libe khona lizalwe la emhlabeni uma nizwa kuthiwa ilanga kwaqhamuka ilanga umama unomphethokazi okunozala welanga ilanga alizange lize lizalelwe emkhathini kodwa ilanga lazalelwa la kulomhlaba lo wethu lizalwa kanjani ilanga sengishilo ngathi ukuhlangana kwale moya lena lesisidalwa sihlala emanzini angithi lwababa ngibona kodwa ukhafula umlilo into ke eyenzeka kwaphuma isidalwa la sakhafula umlilo then kwase sekuphuma isidalwa esiyinyoni ngicela ungivezele lesi sidalwa lesi khona just ubanikeza nje iclue abantu isidalwa esaphuma siphuma emlilweni wani kwalesi sidalwa sababa ngibona otholakala emanzini okusho ukuthi ukuze kube khona ilanga lizalwa amanzi yingakho ilanga maliyoshona futhi liphundela back emanzini liyehla njalo lazalwa yini nalo futhi ilanga lazalwa ubaba ngibona lo wamanzi kodwa uwamzala ngokuthi akhafule bese kuphuma umlilo lo mlilo loyo iwona waphuma njalo liphilileke ilanga kungakabi ilanga lingakahlali nje nanokuhlala lapha yana emkhathini liphila nje la kodwa liphila liyisidalwa esiwumlilo elinyoni evuthayo lumoya lake laphila nje lingakakhanyi emkhathini nasi lesi sidalwa njengoba eziveza yebo isona ke lesi sidalwa lesesivuthayo siphilile nje sayiphilela manizwa kuthiwa ilanga lake laphila kuyiqiniso lokho ngiyengizwa abantu bethuka kakhulu maye kuchazwa leyo nto ukuthi ayikho nikhuluma inganekwane kuyiqiniso impela beliphila laphila laba yidalwa ezihlukahlukene kodwa ukuzala kalo lizalwe emanzini ubaba ngibonwa siyaphuma liwumlilo then ke lo mlilo kuhambe kwahamba isikhathi iwona owasuka yanyuka wahamba waye emkhathini iwona owafoma lokushisa lokuyana waqala futhi umncane hayi ukuthi lavela ilanga laqhamuka selilingaka selilikhulu kanje akulona iqiniso kodwa laliqala lilincane ilanga la ngokukhula
la ngokukhula njengoba ulibona ilanga selilingaka. So ilanga ke lazalelwa lana emanzini, ilanga futhi liqhamuka emanzini. Ngisho ukushisa futhi aqhamuke emkhathini, ukushisa aqhamuke emanzini. Amanzi awunozala wayo yonke into. Amanzi awunozala wabantu, amanzi awunozala welanga. Okusho ukuthi lesi sidalwe engakhuluma ngaso ngathi abantu baqhamuka kusona, isona futhi esabuye sazala nelento lena nelanga. Cabanga ukuthi ngichazile lokho. Ngiyafisa ekuthenini ngiyibambe kancane bebe nemibuzo abathanda ukubuza. Lokhu sengichazile njengabe sengihamba kakhulu sidlulele kokunye, kodwa ebengifuna ukukuveza nje kakhulu indaba yelanga, ngoze iyabadida abantu indaba yelanga. Balibona selisemkhathini bacabanga ukuthi hayi lakhe ke emkhathini, kanti hayi kwasuka idalwa laphayana emkhathini zaze zehlele emanzini zafike zahlangana kwakhandeka isidalwa esiwubaba ngibona okusona sidalwa esiyinkinga kakhulu. Leso sidalwa ke leso sijulile akukhulunywa lutho ngaso, noma kuduma izulu kusuke kuyisona lesa sidalwa lesiyana. Abantu abakwazi lokho bagcina ngokuzwa ukuthi ewazamula umdali ukuze kuduma izulu kusebenza sona lesa sidalwa lesiya, ngoba nalesi khona futhi kunyakaza ilento umlilo la sikhona lesa sidalwa sitholakala esenta yolwandle lesa sidalwa. Sihlukene iziqe ezu7 lesa sidalwa, sijule kakhulu ke akukhulunywa lutho ngaso, and futhi ngeke size siphume. Mangase siphume ungabhubha umhlaba. Isona esiwunozala wayo yonke into nazo zonke ezinye idalwa ezikhona ezitholakala lapha elokhuzeni entabeni ngaphansi kwentaba, ezitholakala ezibeni, izuwunozala waleso sidalwa. Sona hlukene iziqu ezu7. Yebo, senke nguchaze njalo ke iziqu ukuthi iziqu lezi ekekhulunywe ngazo kuthiwa iziqu zenkosazana, mama unomphethokazi, mama usonzwapi, umama unomhoyi, umama unomkhubulwane, ngokuhlukahlukana zonke zo7. Yes, lesa sidalwa ke ingakho sinamakhanda awu7, sisuke sirepresenta le moya emkhulu yalana eAfrika. Isona ke siwunozala wayo yonke into ekhona lemhlabeni, nelanga lazalwa isona lesi sidalwa. Abantu imvelo njengoba sasiveza ngisho ihlahla ukuthi hayi ugulo okufanayo. Ngiyabonga, ngicela ukudlulisa ithuba lembuzo ngingaqhubeki khona sokwazi ukuthi sithathe nomhlaba ukuthi umhlaba uqhamuke kanjani ke wona. Mina sesandla sivela lapha khona uphakamisile athi ngibo ubani. Yes, Mr. Mthokozisi, the floor is yours baba. Ngizocela ungivulela imic bese uyabuza baba umbuzo wakho. Ngiyabonga kakhulu baba uDuma. Ngithanda ukubuza ukuthi isidalo obaba akhuluma ngaso athi sihlala maphakathi nolwandle, ukhuluma ngobaba ngibone lokungabizwa ngegama. Manje ngumbuzo wami uthi munye yini obaba ngibone olwandle noma bangaphezu koyedwa na? Bakhona yini abanye obaba ngibone abahlala mhlawumbe ezisibeni ezinkulu, labo baba ngibone esizwe ukuthi yibo basuke bephefula imizi ngey'khathi zasehlobo kanje uma behambela emkhathini beshintsha iziziba. Ngicela ukubuza leyo ndawo. Asibonge, umbuzo omuhle loyo. Lesa sidalwa lesane engishoyo suwunozala wabo bonke. Bakhona impela bayatholakala izibeni, bayatholakala naseyintabeni futhi bakhona, bayatholakala ngaphansi kwentaba nje enkulu inomgadi wakhona. Izona lezo idala lezo, kodwa lesiyana ngingasifanisa nani khona izochazeka kalula lento njengesigubhu sikagesi. Isigubhu sikagesi isona esine-main switch. Izindlu zonke zisixhuma lesigubhini zalogesi lona. Ungaxhuma ingane indlayo, ingane kabani, kodwa yonke kodwa kusebenza isigubhu esisodwa, kodwa kukhanyisela izindlu eziningi. Uyabo, kwenye inkathi ingakho ke uyakuthole ukuthi uyakwazi ekuthenini maliduma izulu kunyakaziseke lezi idalwa lezi, kodwa manje bese kuduma endaweni eyodwa, ngoba indawo nendawo isuka inobaba ngibona wakhona ngani. Uyabo, kodwa manje i-main switch naya lapha ile elaphayana esenta nolwandle, kodwa bakhona nabo batholakala yonke indawo, kodwa bakukhonektile. I-main switch naya ile ngale esenta yolwandle. Laba abanye basuke bekhona laba. So lesiya esoqala suwunozala wakho konke kuconnected laphayana.
Okay, hayi sabonga kakhulu Mr. Dluma. Sabonga kakhulu baba Mthokozisi, ngiyabona nesandla lapho ubukade uvuma ukukhombisa ukuthi kuphenduleke kahle umbuzo. Sabonga kakhulu. Ngizocela nje ngithathe omunye umbuzo khona isandla siphakamile. Yes, baba Ntombela, ngibona isandla sakho baba. The floor is yours baba. Ibingelele ngani zakwethu noma nami ngena manje khona mthana ngiphuma kuwona. Hayi sengizwile ngani zakwethu indaba yelanga ukuthi ladala kanjani. Lidlala kanjani mhlambe kuleka baba ngibone nami ngizoke ngibuze kuyona ukuthi thina sisebenze emayini lapha kudala. Uma sisebenze emayini kunento okuthiwa ibizothiwa i-scale emayini. Lokho vele nje kube igesi ukuthi makuphuma kusha abantu bephela abantu bephele ukuthi mangibekwa ilahle kufanele kungena umoya emayini ukuze le gesi leni ingabi nawo amandla ukuthi iphume. Mhlawumbe yona isimo esanjani loyo nto ngoba akulula uyibone ingumfaniso wendidi noma engumoya izimo weshisayo ngabe la iyona inhloko yazi lezilwane okuthiwa ngabanumzana ophela nasezimeni kwethiwa kunomnumzane wakhona kunomnumzane wakhona kunomnumzane wakhona. Lokho kwaseyimayini emgodini khona kuyihlobo luni? Amen. Asibonge lo mbuzo omuhle kakhulu kodwa lo uzosilidela ukuthi wakheka kanjani umhlaba. Iwona ke kuzophenduleka lapho ke lo mbuzo lo ukuthi wakheka kanjani umhlaba uzoyithola lapha impendulo. So uma kuukuthi ikhona omunye umbuzo singawuthatha uma ukuthi awukho sivele sigxume singene kona simchazele ngokwakheka komhlaba ila uzobona khona ukuthi singena kanjani lezi idalo yishoyo. Okay. No, sabonga kakhulu. Yes, ngibona ngathi ukhona omunye umbuzo khona isandla esiphakamile. Yes, Mamosa. Man, the floor is yours. Yeah, the floor is yours. Yebo. Mina ngicela ukubuza la ukuthi lesi sidalwa engikhuluma ngaso lekingathi ngizwe kahle na ukuthi sidalwe umkhathi nesibhakabhaka. Angazi noma wawukhona yini masichaza lokhu kwelento lena ukuthi zakheka kanjani ihlahla abantu bakheka kanjani. Ngicabanga ukuthi mhlambe uma ukuthi wawukhona ngayichaza kangcono kodwa mancane amathuba ukuthi uyibambe manje uma ukuthi wawungekho. Angazi noma wawukhona kuloko kuqala ngoba yabo uma ukuthi wawungekho kuloko uzosala kakhulu. Kodwa ke angizame kancane ukuchaza. Yebo kunjalo kwaba ukuhlangana kwayo lemoya le phezulu angani phezulu bekade kuphila abantu beyimoya yonke bekuphila imimoya then ke lemoya iyona eyabuyela la emanzini yeyisithatha izimo zezilwane okusho ukuthi ubuka amanzi wena ubuka umkhathi kodwa umehluko ukuthi lezi idalwe lapha emkhathini la emanzini sisuke khona sezilwane sesingasewona umoya. Cabanga ukuthi iyona ndlela engachaza ngawo kodwa ungabuyela ku YouTube uqala uncele kokudala khona uzoqala uthole nokuthi abantu bafika kanjani. Yebo injalo impela le moya lena iyo le eqhamuka lapha emkhathini kodwa la emanzini yafike yathatha lezi idalwa lezi. So lezi idalwa lezi zirepresent umoya kaMdala uqobo lwazo. Ngiyazi vele lezi zinto engishoyo abantu abaningi ngeke beze beyikholwa kodwa kunjengoba ngiyibeka nje. Okay, ngiyakuzwa ukuthi sirepresente wona umoya kaMdala ngoba indlela ezinkulu nakhona ngendlela esabeka nakhona nangendlela ezenziwa omunye umuntu siphinde simubizele ukuthi kungenzeka ukuthi umdali udale lezi zibane ukuthi mhlambe sikhombise kuthina ubukhulu bakhe wena amandla akhe. Ngiyakuzwa manje ngiyabonga. Yebo impela injalo zirepresent umdala uqobo lezayidalwa yingakho zingaphumi
ngoba make zaphuma kungonakala izinto eziningi zibucayi kakhulu yingakho eAfrika zayihlonishwa kakhulu ngoba kwakwaziya ubukhulu bazo neqhaza lazo nokuthi iziyini yithini esalinyazwa ke safundiswa ukuthi lezi ayidalwa zamadimoni iqhamuka kusathane yonke lento eyikhulunywa kanti ayikho yonke lento ibona abagadi bomhlaba labo ibona abangamela izinto eziningi lemhlabeni umhlaba nomhlaba unabagadi yonke into lemhlabeni inabagadi. Okay, sabonga kakhulu mekuphendulekile sabonga kakhulu. Ngicela ukuthatha lethuba futhi as well ngizocela nje mawungehlisela isandla sakho bese ngicela ukunika ubaba uMthokozisi i-platform naye ngibona ngathi usekhona isandla siphakamile. The floor is yours baba. Ngiphendekile ukubonga ithuba akona umbuzo kodwa i-comment mhlawumbe elekele lapho bakuduma ukuchazela osisi uMamosa ngombuzo wakhe uzomqondisa-ke ngoba ukuthi okusemhlabeni kuwumfanekiso wokusemoyeni lezi zinto akhuluma ngazo imvelaphi yazo iwumoya zisuka emoyeni ngoba thina lapha kulo mhlaba kule level yomhlaba esibona siwi-physical world asikho kwi-spiritual world siyesithathe-ke isimo sento e-physical ukuze sikwazi ukuthi sisibone kodwa uma sisibona sisuke sibona umoya osuka emkhathini ukuze sikwazi ukuphila kithina kwi-physical world kumele sithathe isimo sokuba physical. Ngizocela ukuma lapho ngingiqondise uma ngiqonda ngendlela engafanele mhlawumbe. Yebo injalo impela nje uyishaye nje esikhonkosini exactly uyichaze nje hawu clean. Hayi sabonga kakhulu hayi injalo impela hayi nami ngiyayizwa impela. Angazi ngicela ukutrack endlini ukuthi ngabe mhlawumbe ukhona omunye osanombuzo mhlawumbe ofisa ukubuza mhlawumbe noma ukukhomenta before sidlulile phambili. Okay khona isandla siphakamayo yes bamntombela the floor is yours baba. Ya mntomkhulu ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngazo ngalo mbuzo engiwubuzayo mhlawumbe usuphendulekile ngoba la thina manje sikholela ukuthi kunenkanyamba inkanyamba khona lokunye ukubona kumabhasikobha apha ko-TV amafilimu kodwa i-dragon ukuthola ukuthi kuphafula umlilo manje umuzwa umfowethu ukuthi lapha bayehle lesasilwane besiveza phakathi ilanga lakhanda ukuthi sikwazi ukuphafula umlilo ngabe kukhona nomehluko phakathi lokho bathi i-dragon sesifuna kuphafula umlilo ngabe impela bakuphafula umlilo noma sokwenzwa njengoba nako kwenziwa imuvi ngakho ukuthi lento esithi inkanyamba kahle empeleni yini inkanyamba. Asibonge njengoba usuku ubona emamovini basuke bekhombisa impela into ekhona ngampela kunjalo njengoba usibona sisemanzini at the same time futhi siyawukhafula and futhi njengoba kuduma izulu isona esisuke singamele konke kusuke kuxhumana komkhathi naso. Abanye abantu bazobuza ukuthi kwenzeka kanjani siyichaza ngenye ilanga leyo so ngena kuyona sichaze ngenye ilanga cause laphayana elokhuzeni olwandle kunendawo laphayana angangazi bayebebize ngani ngesingisi kodwa nje yisenta le okwazi ukungena khona ubese uphumela emkhathini so lesi sidalwa sitholakala kuleyo ndawo ke le so siyakwazi ukuthi futhi singene siphumele emkhathini siyahamba nje noma yikephi. And at the same time futhi khumbula ukuthi siwumoya njengoba sila physical umoya nalesa show ubaba asibiza ngaligama abize ngaso naso futhi abantu abaningi abaqonda ukuthi siwumoya masikhuluma nje ngenkanyamba xolisa ukusebenzisa leli gama ke kuthiwe indlondlo kahle asithi inkanyamba njengoba usuku uyibona indlondlo le etholakala laphayana emanzini nakhona futhi uma usuku uyibona nayo iwumoya kodwa lo moya owathatha isimo senyoka physical nakhona futhi umoya. Yingakho laba bebiology
abayiphikayo lento bathi hayi ayikho leyo nto, ayikho inyoka endizayo. Ingadiza kanjani inyoka? Usuke kuyisakloni, beyichazeke ngegeography bathi lesakloni indiza kanje, isiphepho kanje, kanti kusuke kubaba ngibona. Anganibona phela ngeke bakwazi ukuthi imfihlakalo leni. So bona basuke besebenzisa ukufunda kanti kusuke kuyiyona inyoka, kodwa iwumoya. So lesasidalwa lesi siyakwazi ukuyishintsha futhi sibe nanoma yini. Uma uthanda futhi singayishintsha sibe umuntu. Uma uthanda singayishintsha sibe ilight. Siyishintsha siba ngoba siwumoya, senzana noma ngabe yini. So uma besuke abantu bephiko ukuthi ayikho inyoka endizayo, ingoba basuke bengakafiki kule level yokuthi ba understand izinto zakamoya, ukuthi lesasidalwa kahle kahle siwumoya, kusuke kucashiswa imfihlakalo kusona ethile. Not because it's just ukuthi inyoka nje, imfihlakalo ijule kakhulu lapha kulezi ayidala. Sabonga kakhulu babuduma, sabonga kakhulu. Ayicacile ngayibone nezandla ziyaphakama ziyavela nezandla ukukhombisa ukuthi ayikuzwakala. Ngicela futhi ukuthatha lethuba khona isandla ngisibonile siphakama athi ngibo yes mama Mosa, ngibona isandla sakho ma. Futhi umama usigama lami Mosa, okay. Wena hlobisa. Yes bhuti wami ngizwa ubhuti omunye lo ubumuzi ekhuluma ngokuthi isibane lesi sitshintsha sibe yiyo yonke into. Yazi lokho mina ngiyakwazi ukuyiqiniso. Kodwa kunelinye ilanga kanje edrobhini ngiyothenga igrocery ngithengile ingane. Ngangifika ethilini ngizobhadala. Ngabona omunye umlungu omuhle ngendlela oyisimanga. Nginephethe igrocery engathengwa noma ubani. Kwaba nento ejibheka manje ngibheka umlungu omuhle kakhulu unemali ngempela. Uma ngijika ngibheka le wanyamalala senzo mase ngimfuna akunagrocery kasekho. Ngajika ngaca ukuthi mhlawumbe inhlwani iyalahlekelwa emtondweni. Ngaba confused nyana ngempurifiki ngaba nenkinga nje sibuthi ngiright ngapha emtondweni. Ngikhunjuzwa ile nkulumo kababa makethi lapho phumuzi itshintsha isenze noma ngabe yini. Okusho ukuthi kufika kimi manje emtondweni ukusho ukuthi njengoba kuthiwa kunomhlaba ngale nangaphansi, kusho ukuthi lezi zinto esizisebenzisa ngapha ngaphezulu bayayidinga nabo, ngoba ngine-proof yalokho. Ngathi ngiselwandle kwavele kwaphuma uMelis omuhle omhlophe wafika ngishaya enyaweni wahamba kodwa lo muntu unesivalo. Le nto ekilo ngiyibona ngithi manindle ngithi ngiyathatha ngathi twist mangivula uMesi. Ngaba nombuzo ukuthi uMesi umuhle kangaka uphuma kanjani olwandle? Lo Mesi ufaka ubani? Because musha ngisizalo sakhona. Angazi uri mhlambe ngisahlanya abantu bakithi ori kanjani kusamngixolele ukuthi nje ngifuna ukunderstand. Asibonge lesi sidalwa lesi sona siyakwazi ukushintsha sithathe isimo somuntu noma ngabe isiphi kwenkathi siyaba ngisho nayisalukwazi sifike kuwena uyikhulumele nesalukwazi ubone mase sesihamba ukuthi abengesona isalukwazi kodwa asuthathi umzimba ngalendlela lo osho ngakhona siyayisenze kakhulu izinto ezithinta kakhulu lento iyakamoya mungenwe kakhulu imimoya nakhona futhi kodwa ikhona imimoya ekwazi ukwenza lento lena osanda kuyichaza manje siyokuchazela ngelinye ilanga ukuthi yenzeka kanjani kodwa kusongena kukona lokho kodwa kwangesona ilesi sidalwa lesi ngendlela engibuka ngakhona ngoba lesi sidalwa lesi sisebenza kakhulu ezintweni ezisuke ezithinta abantu abangasekho abadala uyabo so angiboni lokho kwesitolo ukuthi kungahlangana nayo kodwa ikhona eminye imimoya engicabanga ukuthi wena usuke ubona yona hayi lokhu okuthinta amanga. Okay, ngiyabonga wami, ngiyabonga. Hayi sabonga kakhulu ngemibuzo. Ngicela ukubuza laba Mduma, isidalwa lesi ebekade sivela lesi somlilo nelanga. Kukhona ukuhlobana okukhona nama volcano. Angibonge muhle lo mbuzo. Angani phela kwafike kwaba khona ilanga. Lesi sidalwa isona esisebenzayo ngithi isidalwa inyoni emfihlakalo leni. Iyona futhi isidalwa esakhanda yangani ivolcano izalwa yilanga nje futhi phela ivolcano ingane yelanga yidalwe ijule kakhulu lezo ilanga linto enkulu kakhulu kuthina lana eAfrika ivolcano into ebaluleke kakhulu la kuthina eAfrika
lezi dalwa zamanzi ziyinto ebaluleke kakhulu kuthina le Afrika ingoba babe understanda lemfihlo esafihlelwa yona ekutheni immoya yaphakama umdali wazi representa ngalezi dalwa lezi. So masikhuluma ngelanga into ejule kakhulu kuthina, masikhuluma ngevolcano sikhuluma ngomoya ojule kakhulu kuthina. Ivolcano liyingane yelanga. Hayi sabonga kakhulu hayi icacile babuduma. Ya ngiyacabanga ukuthi hayi singaqhubeka angisayibona eminye umbuzo singaqhubeka baba. Singicela ke siqhubeke singene lana emhlabeni manje. Wakheka kanjani umhlaba? Nakhona futhi sekuphendule kumbuzo kababaka ukuthi manje why lapha yana ngaphansi kutholakale lo wamlilo loyana uyini lo mlilo? Cha baba phela ngani umhlaba lona bewungekho, bekade kukhona amanzi la emhlabeni wodwa, and uma uhamba uyobheka ngokucwaningo amanzi maningi kunomhlaba. Wenzeka kanjani na umhlaba? Nakhona njengoba sila thina kulomhlaba esikuwona singaphansi umhlane wobaba ngibona. Angikuphinde futhi lokho. Lo mhlaba esikuwona sisemhlane wobaba ngibonwa, nomhlaba futhi obaba ngibonwa izidalwa zamanzi izona ezaba nesandla ekuthenini akube khona umhlaba, umhlane wabo ngokuhlukahlukana kwabo. So umhlaba esikuwona nje simphezulu kwama creatures or izidalwa ezihlukahlukene njengoba kukhona umhlaba. Yes. Umhlaba nje lesikuwona noma ungahamba uyokucwaninga ke lokho sebekwazi ukukuthola nalabo abakwazi ukushutha. Uyayithola nje le information nako TikTok iyavela ukuthi hayibona inkinga manje. Ochwepheshe babone ukuthi la semhlabeni weyidalwa ehlukahlukene kwenzeka kanjani. Ingoba ilento engichazayo ke uzokwazi ukuthi ukubone lokho mase usuqale wabuka la ama video abakukhombisayo, bakukhombise nje ngeAfrica ukuthi isiphi isidalwa libuka lesidalwa samba la bakukhombisa iEurope ukuthi buka ihloli la ini la yonke into bakhona bakwazi ukuyibona lo nto leyo. Nami ngikhohli ukusenda ivideo kodwa ngizoke ngimsendele umfowethu nizoyibona ngoba nginaye enye yama video kodwa nawe ungayithola nje ku TikTok ukuthi umhlaba kahle njengoba simile la simi kobaba ngibonwa. So umhlaba ke nakhona kusayibona futhi obaba ngibonwa umhlane wabo esikubona. Nakhona ke futhi wakheke ngendlela yemfihlakalo umhlaba. Kusebenza ini? Kusebenza wona umoya lo ubaba akhuluma ngawo, lo oshisayo. Lo moya lona obakephi obakuyena ubaba ngibona njengoba seshilo ukuthi ukhafula umlilo. Umhlaba uqale udaka njengoba usukubona umfula emfuleni uyakubona ukuthi kube khona indawo eyudaka nje thola ukuthi kuudaka. Nomhlaba ke ukuze kube khona umhlaba waqala kanjalo emanzini kuudaka, okwahamba lolu daka lolu lashunqa kwaba udaka nje olushunqayo olushisayo. Kwahamba loma kwahamba laze laqina laze laphenduka umhlaba, kodwa at the same time kwakuyena ubaba ngibona wenza yonke leyo process leyo. So ingakho ke siyayikhulunywe kuthiwani la ngaphansi uyena ubaba ngibona okhona, uyena ongamele. So la ngaphansi komhlaba kunezidalwa okuyizona ezingamele la ngaphansi obaba ngibona abakhona. Akuyena ke yedwa ubaba ngibona, bahlukene kakhulu nezinye ke idalwa nje ezihlukahlukene eziningi, kodwa lo esikuwona simi emhlane umhlane wabo ngoba ayengekho umhlaba kwakhona amanzi. Kodwa ke lamanzi lawa agcina ke kwenzeke imfihlakalo yakhona njengoba sengichazile njengoba sekunomhlaba. Ingakho kuya kuthola ukuthi umhlaba mncane amanzi maningi. Umhlaba ke wakheke kanjalo umhlaba. So yesterday, after I posted the video about this dragon, which takes up half of the USA, and actually if you're having a hard time seeing it, that you can see its head there, that you see this? It's very clear when you see it. Look, see the head, and it's breathing something out. There's its nose, and there's its head, you see that? And then there's its body, and it goes all the way along. That's half of the USA. This is Florida, and this is the size of the dragon. But after that, after I made that video, I was looking around in Africa, and I found more things that I've not seen anyone else discuss anywhere. For example, if you look here, can you see this?
You see this Titan. Look, there's its head. Look, there's the eye. Look, that's his eye. That's the nose. Look at the size of this. That's his hair. That's his hair. This is a Titan. This is Africa. And over here, this one might be a bit harder to see, but to me it's clear as day. Look at this. Can you see this bird? There's its eye. There's its beak. There's its wings. The land itself on Earth is made up of giant creatures and titans, dragons and serpents and everything. Look down here, look at this giant. What does that look like? And here, look at this. Look at this. It looks like a head. This is clearly the outline of a Titan. And the entire map is like this. Everywhere, you just go on it, and everywhere you go and everywhere you look, I'm finding something new every 10 minutes when I look around this thing. There are bigger ones and smaller ones. Cabanga ukuthi ngikhavile lokhu okomhlaba ngizocela ukuthi umhlonishwe ungikhumbuze konke bekuyikuphi okunye. Makuukuthi mhlambe kukhona abanemibuzo bangaphinde bebuze ungicela ungikhumbuze kokunye konke bekufike kube yikuphi. Okay, no problem. Emva komhlaba ingabe ikhona eminye imihlaba ekhona la noma ilona ithina sisodwa la ngabe ikhona eminye imihlaba mhlambe ekhona? Hayi ngiyabonga ungikhumbuza. Yebo ikhona imihlaba ekhona miningi kakhulu. Miningi kakhulu. Angani ukuze kuqhamuka kube khona abantu. Thina sabantu bokugcina. Kunabantu abafika kuqala kunathi kodwa ngalezo izikhathi abantu bengesiba abantu bekuyilwane. Njengoba sake sasho ukuthi abantu baqhamuka emanzini beyilwane baba yilwane ezihlukahlukene. So leyo ngokwesingisi ke bake bethi ama dimension. Kuhluke lento yama dimension ngokwesingisi ulimi labo ke lobo kodwa abasuke beqonde ukuthi njengoba siphila thina siyingane zayizolo. Idalwa lezi ezafika kuqala zaphila la emhlabeni wethu. Kodwa ngenxa yokuthi zona zaziyimimoya zazingaphili njenganathi ori angazi lento ngayichaza kanjani mangithiwa ngiyibuyisela kahle ngichaza ngalento yama dimension kodwa sikhona sindawonye kuhluke indawo lezi ezinye idalwa itholakalapi zitholakala ngalena ko ice wall makhuluma ngo ice wall la ufika uthole khona lezi idalwa ngokuhlukahlukana umehluko ukuthi zona zi-advise kakhulu kunathi yabo ziyimimoya nazo njengoba nathi thina siphila kulomhlaba lona ophysical. Yebo umehluko nje ulapho kodwa zona nazo ziyimoya ngendlela yazo izona idalwa zokuqala ezabakhona la emhlabeni zaphila ke lemhlabeni zasiyilwane ezihlukahlukene uma usukubona uqhamu unabantu abanekhanda likaQhamu umuntu kodwa unekhanda likaQhamu uma usukubona ngisho ingcanga le umuntu kodwa unekhanda lengcanga so uthe makusuka abantu ngoba ilwane ezaqala zaphila qala lemhlabeni kwasuka isigaba futhi la khona umhlaba ushifta abantu bethatha isimo seyilwane uthola ukuthi isilwane kodwa futhi at the same time umuntu uthola ukuthi umuntu uyiselesele kodwa futhi manje umuntu yonke into kodwa ikhanda lakhe liyiselesele yes kuphila nedalwe kanjalo futhi so lezi ilwane lezi ezayiqhamuka lapha emanzini eziningi zisakhona namhlanje zisa exista abantu abambulelwa kwela kamoya bayakwazi ekuthenini bayibone kodwa azikho kulomhlaba esikuwona ngoba lo dimension esikuwona thina asikwazi ukuyibona abantu abambulelwa abakwazi ukuyibona yebo kodwa ziyaphila futhi uyithola kahle uma usuya ngalena ko Europe makhulunywa ngemhlaba eminye yoma ice wall ngohlo ukusenda isithombe futhi sengobe ngimsendele ngiyoyibona kahle mase nisendela elokhuzeni egroupini ikhona ke lo mhlaba amakhulunywa ngoma anu yakhe khulunywa ngani lezi zikhona ziphila nathi la emhlabeni yes imhlaba miningi lana awodwa
nakhona futhi kusaye ile mpilo eyayenzeka lapha emkhathini iyona le moya eyayiphakama lana iphakamisa izilwane njengoba sishilo sathi emkhathini kwakade kuphila imimoya iyona futhi le yaphinde yaphakama leyo moya kodwa yayiphakamisa izilwane so impilo nje yokuqala emhlabeni kwayiphilela nje izilwane zodwa nalezi izilwane esizibona kulomhlaba wethu kwezinye indawo lezi izilwane lezi zabantu ziyaphila lezi esizibonayo amaqati zonke lezi izilwane esizibona la kwezinye indawo ziyaphila kodwa zabantu kunabantu abayihashi njengoba usukubona ihashi lemhlabeni wethu kunomuntu ofana nehashi banomhlaba wabo labo bantu abamashi baphila la emhlabeni wethu ngibe nenhlanhla ke ngiyingane lezi zinto ngayibona zonke yabo ngi-experience into eziningi ke mina ngumuntu ongene kakhulu lezi zinto zo astral projection bengiyibona nje idalwe eziningi ngiyazazi zikhona zila kodwa ukuthi azikwazi ukuthi uma kuukuthi awumbulele kwelaka moya wena ukuthi uyibone awukwazi ukwenza lokho but uma umbulele kwelaka moya umuntu okwaziyo ukuphuma emzimbeni uyakwazi ekuthenini uyibone lezi idala ziyafika nje lana kodwa ayihlali lana ziphila kwamanye ama-dimension kodwa ke ziyakwazi ukuthi zifike zizophila la kama-dimension makusuke kukhulunywa ngemimoya kusuke kukhulunywa ngalezi idalwa lezi esuke kukhulunywa ngazo lesi esengichaze ziyayibizwa ngokuthiwa imimoya yilezo idalwa lezo iqhamuka kwamanye ama-dimension zifike ngalana ziyakwazi futhi lezi ayidalwa ukumbatha imizimba yethu ziphile kuthina baningi abantu esicabanga ukuthi abawu-original la kulomhlaba wethu kanti bama-fake kodwa umzimba wakhe uthathwe lezi ayidalwa ngoba lezi ayidalwa leziyana zindala kunathi ziyakwazi futhi lezi ayidalwa ukuthi sigebenga umuntu solo ukuthi umuntu uzocindezeleka ashone sitshene thina ukuthi hayi umuntu ushonile hayi ushone kamnandelele kanti ulokhuziwe untshontshwe iclone yomzimba wakhe kuyena sekuzophila isidalwa lezi idalwe engalena kwamanye amazwe ziyafika la zizophila ngemizimba yethu ezintshontsha la kuthina baningi abantu abama-fake abakhona le mhlabeni esicabanga ukuthi abantu baphila kanti sekuphila izilwane eziqhamuka kwamanye amazwe but le ngikhuluma lana inabantu bawo-ke nje idinga umuntu ombulelwa kakhulu ey'ntweni zakamoya ukuze understande le nto engishoyo so baningi kodwa abantu esiphila nabo la esicabanga ukuthi bawu-original kanti akubona original sekuyilwane nama-clone futhi aba bantu bayakwazi ekuthenini bentshontshwe lezi izilwane bese ziyabuya seyizophila ngalo mzimba lona wethu owala emhlabeni ngoba la emhlabeni abanawo umzimba ofana nathi ukuze bezoba nomzimba ofana nathi kufanele bentshontshe le yethu imizimba bese beyakhona ukuthi bengene kuyona then bese beyakwazi ukuthi bephile kuyona opresident abaningi abaphethe lemhlabeni akusibo opresident laba abantu sebedayisile ngemizimba yabo kuphila izilwane kubona izilwane eziningi nje ikhona izona eziphethe umhlaba abantu be-Illuminati akusiyona abantu laba abantu osebephila kubona izilwane ngaphakathi ababona abantu even abaculi abaningi futhi ababona abantu kuphila izilwane emzimbeni yabo yabo so lezi izilwane ke lezi naso ziyaphila zindala ukuthi ihlukene kaningi kukhona ezimoya emihle kukhona ezimoya emibi zihlukene igaba ezimbili yes abake bekhulume kakhulu ngoba uTrade Mutha bekhuluma nanga uMachitawure bekhuluma ngalezo idalwa lezo oMantindane nemkhovu futhi ezinye zeyidalwa ezindala kakhulu imkhovu lesidala ukuthi umkhovu imkhovu ihlukene igaba ezimbili kunomkhovu wemvelo shiya lo mkhovu lo osuwenziwa abantu makubanjwa ingane encane ekuthiwa iyathakaza umkhovu wemvelo bavamisileke abantu abaningi abazi izinto zakamoya ukubazazi lezi zinto engikhuluma ngazo umkhovu wemvelo namanye ama-creatures amaningi esiphila nawo lemhlabeni wethu umehluko ukuthi thina asiwaboni ngehlo lenyama so lemhlabeni esikuwona sibaningi kakhulu sizwe sakithi mase kuvuleka i-third eye yakho ubone ungabona izilwane ezihlukahlukene nazo lezo izilwane zabantu ezinye ziyaphila angani uyabona so enye impilo ekhona kuukuthi thina sikwazi ukuyibona ngenxa ye-dimension esikuyona kodwa mangase livuleka ihlo lakho lakamoya ngoba mawususuka uvulekele ihlo lakamoya usukwazi ukuphila kwe-dimension usukwazi ukubona izinto engabonwa omunye umuntu kufana nani kufana nomuntu ohlanyayo umuntu ohlanyayo sisuke sinaye lana kodwa manje usebona izinto esingayiboni thina useshaya abantu ehamba wena hayi ukuthi usuke eshaya into angayiboni yena usuke eyibona lento asuke eshaya lo muntu thina bese sithi uhlanya ngala ngoba yena ukulomhlaba wethu kodwa usephila kwenye dimension usehambe kakhulu kwelaka moya usekwazi ukubona izinto ezingabonwa ngeso lenyama angani uyabo akubona bonke abantu abahlanyayo bakhona nabantu futhi abazalwa kanjalo uthole ukuthi nje uzobona izinto ezingabonwa ngamehlo yena
ezeqala nje kuthiwa hayi lo muntu lo uyahlanya kwenye inkathi ukhuluma yedwa hayi ngoba ehlanya kahle kahle kuwukuthi une gift mhlambe ethile mhlambe engalungiswanga kahle lezi zinto uyayibona omunye ubona ngisho abantu abangasekho ababone ngqo athi ubani ngibona ubani usephila kwenye dimension kodwa sinayi la so lento yomhlaba ihlukene kanjalo ihlukene ngama dimension sikhona sonke la kodwa inike igaba but uyakwazi ukuba kulomhlaba wethu kedwa bese usuphila futhi komunye umhlaba ubone ezinye idalwa engabonwa ngamehlo ngiyacela ukusasa isandla ngiyasibona siyaphakamisa. Yebo siyabonga kakhulu babuduma no imina ngithula ngiyazibuza la so njengoba kuthiwa sikhafwe i-feminine le esihlukanisa from umkhathi ngabe isihlukanisa lo mhlaba wethu wodwa noma ehlukanisa nayo yonke lemhlaba le from ilontuza from amanzi lawa semkhathini bengicela ukuthola nje lapho mhlawumbe ukuthi kuthini okwakho ukuphefumula lapho babuduma. Sisendaweni eyodwa sonke mfowethu sila sonke siphila la sonke uhlukene nje lento yama dimension kuphela ukuthi asikwazi ukubonana abafika kuqala bayakwazi ukubona laba abafika abakwazi ukubona laba ngoba banawo umzimba walabo ukuze bekwazi ukubona laba kufanele bentshontshe umzimba walabo nathi futhi sila asikwazi ukubona ezinye izinto ngoba sasingakafiki befika kodwa baba nenhlanhla bayakwazi ukuthi beyibone lezi idalwa bese sithi abanye babo bayahlanya yabo kodwa manje into ekanjalo sila mfethu sonke siphila la sonke emhlabeni siyinto eyodwa nje. Okay ukuhloniswa i-aswall nje kuphela i-aswall ihlukanisile. Okay no hayi sabonga kakhulu babuduma icacile okay ngibona izandla eziwu2 ngizokala ngoba bamntombela ngibona isandla yeah the floor is yours baba. Cha ngiyabonga mntamkhulu hayi uduma useyicacise kahle kakhulu lento yazi ingikhumbuza lento mntamkhulu uma ethi lo mhlaba esikuwona umhlanga walezi idalwa athi ngoba bangibona ukuthi ngikhumbula lapha inkosi yamaNazaretha lapha abantu abasekhona amatshe kuzovela amanzi kuthiwa kwamangiwa lapho kwathi basizofakwa elinye wasimbani kahle lelitshe lelingathinta noma nje kwamaneke lathinta nobe ntithi umhlane kaNkulunkulu umhlaba uyobhubha ingakho waqala inkosi yamaNazaretha ukuthi singabe sayifaka icathulo ba uma ungena endaweni usungena kuphi emhlabeni owumhlane kaNkulunkulu manje lento mayisho ngiyayibona ukuthi hayi kusho lento lena ikhona ukuthi la umhlaba ungumhlane wedalwa njengoba esho ukuthi ezingonkulunkulu kuningi nje sengufundile kahle kwethu la nanokuhlwana kwemhlaba ke nanayo lento ade ngisho ukuthi isemhlabeni lapho kugujwa khona umnotho lo evele ivuthe nje ukuthi abantu kuphela yonke into okusho ukuthi amanye amazwi ukuphila kwethu lapha kungumlilo kungamanzi kumhlabathi kungumoya lezi zinto lezi ezizothube khona bese kudina egcineni soba khona lemzimba ke manje sesiphila kuyona kodwa ibeni siwumoya nje ukuze sibe physical ufanele siphile kule mzimba hayi ilokho nje benguphamisa kanza kwethu ukuthi inhle lento ngifunde lukhulu amen. Hayi sabonga kakhulu bamntombela hayi wayibeka impela wayibeka kahle impela injalo impela no sabonga kakhulu baba sibonge bo nalabo abasivakashele sabezwa bo sabonga kakhulu yeah ngiyabona ukuthi hayi akafuni ukusala nayo inkosi yami siyabonga ngibona esinye isandla la Mr Dlamini baba the floor is yours baba. Ngibona ithuba namhlanje eklasini mina bengizocela ukubuza mayana nazi idalwa ezingalewa esifoli kanye nedalwa mhlambe ezibonayo umuntu thina esingathi usuke ehlaya ukuthi usuke ephila kahle ngibuza mana ukuthi njengoba sibona mhlawumbe ema-movini koPopeye anti siyabona mhlawumbe ema-movie nawo uPopeye siyabona ukuthi banama-super power thizeni ahlukahlukene ngicela ukubuza ukuthi ngabe mhlawumbe ababhali yabo babhali bama-movie nawo uPopeye ngabe
bakwazi mhlawumbe baxhumane ney'dawu lengale ukuthi bathole ulwazi yabo bese bayabhala ngawo lama-character lawa asuke besivezela wona ku-TV noma mhlawumbe kwenye indlela na cela ukubuza njalo ngiyabonga. Ngiyabonga. Ama-movie opopayi incwadi ila kufihlwe khona iqiniso lapho. Iqiniso liyavezwa emhlabeni kodwa livezwa ngopopayi, livezwe ngama-movie, liphinde livezwe nangencwadi. So kuyiqiniso lokho impela. Ayikho into esuselwa entweni engekho. Istori zonke zisuselwa entweni eyake yaba khona. Basuke bevezela thina umlando, ziningi izinto abayiveza ngama-movie eyikhona kodwa ongeke ukwazi wena ukuzazi ukuthi isikhona ngoba usuke ungakayiqondi. Kodwa imuvi othi uma uyibuka ubone ukuthi awu lento ikhona. Baningi namamanye ophisi nje nginabo mhlambe ngizozama ekuthenini ngimsendele ulento lena umhlonishwa athi ukwasenda egroupini amanye afakazela lezi zinto engisho lana. Kodwa makuwukuthi wena uyibuka ungakayiqondi lento ungakayazi ngeke vele uzikhona uzothi hayi imuvi le amanga vele into engekho hayi upopayi lo kanti vele bakhombisa into eyiqiniso. So ama-movie nopopayi incwadi ezinye ukhona umlando ilabe befihle khona amaqiniso. Hayi siyabonga. Sikhona isandla ngisibone ngathi siphakamisile. Yes sinjalo impela. Yes but umthokozisi baba the floor is yours. Ngiyabonga, ngicela ninganengwa ukuloku ngibuya njalo kungabi isinengiso ikakhulukazi njengoba ngiyimusha kule platform. Ngiyafisa ukuthi mphathiswa uDuma ungakadluli kwisihloko somhlaba. Ngiyakuza impela uyicacisa kahle kodwa kukhona lapha engisala khona ngingazi noma mhlambe kuma-episode adlule mhlambe udaba owayenake nalidiscussa nawo ukuthi njengoba ukhuluma ngokuthi umhlaba waba udaka kwahamba wawusuyaqina ubuka ngendlela ekahle yini ukuqonda ngendlela ekahle yini ukuthi okusho ukuthi njengoba thina silapha emhlabeni kwiland njengoba umhlaba sazi ukuthi usurroundwe ulwandle njengoba sikwiland thina sikwi-island i-island evele phakathi kolwandle. Umbuzo wami wokuqala loyo ukuthi ukuqonda ngendlela ekahle lokho. Okwesibili ukuvela kwama-different continents njengoba sise-Afrika thina sikwi-African continent. Lamanye ama-continent o-Europe no-Asia ngiyafisa ukuthi-ke usithintele lapho ukuthi kwenzekani ukuthi kube khona ukuhlehla komhlabathi ungene amanzi olwandle ahlukanisa umhlabathi kuze uqhamuke kumanye ama-continent ngoba uma ngilalela kahle emlandweni ngizwa sengathi umhlaba waqala waba yigwala elilodwa. Okwesibili lokho okugcina bese ngehlela ngenzansi lemhlaba engale kwe-ice wall imhlaba eyisima kanjani ngabe nakhona umhlaba onomhlabathi yini njengomhlaba esikuwona na onomhlabathi nolwandle na. Ngiyafisa ukuthi usidwebele isithombe lapho ngixolise kakhulu kwelo. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Umbuzo wokuqala bosengikhohliwe. Mhlonishwa umbuzo wokuqala ubuthini? Bengibuza ukuthi njengoba umhlaba sazi ukuthi uzungelezelwe ulwandle kusho ukuthi ngibuza ukuthi ukuqonda okukahle yini ukuthi kusho ukuthi siwe-island thina evela phakathi kolwandle njengo-Robben Island njengoba usuke uyibona i-Robben Island okusho ukuthi umhlaba uyi-island enkulu. Umbuzo wokuqala. Okwesibili ukuthi kwabe usudabuka kanjani okwenza ukuthi amanzi olwandle ahlukanise ama-different continents njengo-Asia no-Europe labafana abadlala ngathi abasinikeza ojesi abakhiwayo kanye nathi ngapha e-Afrika. Ngicela ukuphendula wona-ke lokhu okokuqala kuyiqiniso impela
njengoba usukubona laphayana o-Robben Island into ekanjani impela kuwukuthi la kusina-ke kwakuyidalwa lezi ey'hlukahlukene futhi ngalana sikhulu njengoba sengichaze ilanga ukuthi ilanga nalo lalikwangabi ukuthi into eyenzeka same time kuya nje ngokoma nakhona kusuke kuwumoya lo usuke usebenza ngoba sesishilo kwaba ngibona ukuthi kahle kahle imimoya le ekwazi ukwenza nanoma yini iyakwazi ukukhanda iba nanoma yisiphi futhi isimo kodwa at the same time iyisimo sani sesilwane so yibona-ke abakwazi ukuthi bekhanda bebe khona futhi wayengeyedwa zaziningi lezi idalwa yingakho uma uzoya laphayana e-Europe uzofika uthole ukuthi sona lesi simo kanje lesi sibheke phansi lesi sibheke phezulu onanti ikhanda la bayakwazi ukuthi labantu abakwazi ukubuka ngalobuchwepheshe lobo manje ama-drone bekhona ukuthi umsilo ungakephi yonke le nto uyakwazi ekutheni uyibone so kwakuyidalwa ey'hlukahlukene kwakuyiqhingi kasisey'qhingini ey'hlukahlukene ey'qhamuka ngaphansi kwezidalwa ey'hlukahlukene so lezi idalwa-ke ziyakwazi ukucreate yonke into ngoba kusuke kuwumoya lo okahle kahle imimoya leni yingakho ukuthole ukuthi kuhamba imfula nakhona futhi kuney'dalwa ey'hlukahlukene uma sesingena-ke le mfuleni suke sesikhuluma ngenkosazane lapho ebizwa ngokuthiwa uNomhoyi iyona-ke ingamele zomfula yona wayenikeza umkhakha lowo moya owukuthi adabule imfula ukuthi imfula izohamba kanjani emhlabeni wethu umkhakha kamama uNomhoyi-ke loyo uyena futhi waye-involved lapho yebo-ke kube kanjalo then-ke bese sekuzoba ilokhu kwale mbuzo le ngale ngaphandle kulo lemhlabe laphayana inawo yonke into esinayo umehluko ukuthi yona mihle kakhulu kunalesi kuwona and futhi eminye imhlaba bayitonile yabo nje uma ukuthinta uyoqhamuka emhlabeni wama-Anunnaki surround kakhulu bukhazikhazi khona omunye umhlaba futhi abawuhlobise nangegolide khumbula ukuthi ama-Anunnaki ananomlando ukufika ngalezo uthatha igolide emhlabeni wethu ilezo idalwa lezo umhlaba wawo nje ukhazimula kakhulu igolide so le mhlaba lapha mihle kakhulu ngaphezulu kwethu imihle kakhulu le mhlaba ngoba nemizi yakhona futhi i-nature mihle kakhulu ngaphezulu kwaleyethu. Okay, no, sabonga kakhulu babuduma ayinazo zanhle ngiyazibona nazo ziyaveza ukuthi hayi i-message ifika kahle impela khona isandla siphakamile futhi as well babuduma ngizocela ukudedela babamntombela ngibona isandla babamntombela the floor is yours baba. Cha impela leyo mhlaba ijule kakhulu ngaliza kwethu ngoba la kunesihlabelo lapha sama-Nazareth City esaqajwa inkosi uShembe sithi uthi wangidala uNkulunkulu umhlaba ongakaqini nezintaba engakaqini namatshe engakaqini ngabe kufakazela khona lokho ukuthi umoya kaNkulunkulu waba khona before kube khona umhlaba nalokuthi umhlaba waba ngisho esho babuduma ukuthi wawudaka umazi umhlaba manje ngisho ukuthi ngoba sikhuluma ngendaba yemimoya le idalwa ezayishoyo ehlukahlukene enobunkulunkulu kahle kusho amanye amazwi umoya lo ubunkulunkulu awodwa kahle noma kunomoya owodwa uNkulunkulu owadala lezi zidalwa ukuthi sibe ngoNkulunkulu ngokuhlala kwazo angazi ukuthi ngaqonda kanjani lapho okunye futhi babuduma leso ekhulumayo uyabona mina ngisemncane cishe ngino 10 years kanje kunezinto angangayibona kodwa ekhaya bangithatha njengomuntu ohlanyayo ngoba ngangeke ngibone nje umoya lo uphokana ngubona umoya mawubona ubone njengamanzi ngangibaleka-ke mina ngigijimezele ushonela ngibalekela lo moya le ngendlela uphokanayo ukuthi ungilandela lo moya kokunye mangilele ebusuku kuvele kusuke khanya endlini ngibone iy'lwane ey'khulumayo zingabantu kodwa manje zizilwane esinye isilwane futhi sineselikhulu apha phakathi nendawo esimongweni kodwa yonke le nto yayenza ngisemncane nami ngingakwazi nokuxoxela abazali ekhaya wabethi ngiyahlanya and then yaba umzongo wethu asho xa ukuthi empilweni yami kahlahle ngabe kwenza la ini kodwa wahamba ngagcina sengiphephethe izandla nginikena ikhanda ngijwayisela amehlo kakhulu kwahamba ngokukhula-ke yaphela le nto manje ingakho uma ngiyizwa nje eyichaza kusho amanye amazwi kunento eyayenzeka empilweni yami kodwa ngangayiqondi kahle noma mhlawumbe ube yaqhubeka leyo nto angazi noma ngabe ngisiphiwo esithile noma ngabe mhlawumbe yayongikhubaza leyo nto leyo engizama ukusho ukuthi sikhona lezi zinto ukwazi ukuyibona abanye abantu bengayiboni. Asibonge ngiyabonga cha mawusuku ingane encane iyakhona ukulibona iqiniso
and ingane encane iyakwazi ukusensa and iyakwazi ukubona izinto ongakwazi ukuyibona umuntu omdala. So lezi zinto wawuyibona wawubona izinto ezikhona existayo ngempela njengoba sengishilo ngathi zikhona vele lezilwane esiphila nazo. Yabona ke mawumncane ila ulibona khona ngempela ke iqiniso ngoba usuke ungakalimali i-third eye yakho. Angani phela ukuze thina sifike la sikhona namhlanje silinyazwe i-third eye sketche ngiwe kahle kahle. Kodwa sesike sayichaza kakhulu lento usigetshe ngikanjani. So ngeke uzukwazi ekuthenini uyibone lezi zinto usumdala kodwa mawumncane uyakwazi uku-experience izinto eziningi esengiyichazile. Lezi idalo ukuthi wawuyibona usamncane zilwane zabantu yebo yilezi idalo ezikhona eziphila ezindala kakhulu ezafika endulondulo. Nale moya uthi uyayibona futhi iphepho lezi zihlukeneke imoya. Kukhona umoya omnyama wena ubona intuthu. Kwenye inkathi uthole ukuthi intuthu kodwa igqokile. Intuthu le kodwa igqokile igqoke ngisho ujazi. Kwenye inkathi uthole ukuthi umoya lona uyidust. Kwa manje uyabona ukuthi akuwona umoya umuntu njengoba esho ubaba ukuthi uzumlandele lo moya. Imoya yonke leyo eyakuyabakho yonke into emhlabeni kahle kahle iyaphila. Imimoya iphinde iphakame ngiyilwane. Ngidlule ngichaze kulokhu akhuluma ngakho ukuthi ngabe uNkulunkulu baningi yini umoya kaMdali uwodwa yini. Umoya kaMdali uwodwa kodwa bese uyazicana usebenza isigaba ehlukahlukene. Njengoba ngishilo ngathi ngokwasemkhathini lo moya waqala uwodwa ubizwa ngemfihlakalo. Iwona moya owayicana wawusuwenza umoya obizwa ngokuthiwa ukukhanya. Ngaphansi komoya okuthiwa ukukhanya ila kwaqhamuka khona isibhakabhaka sengishilo ngathi kwaba inyanga isibhakabhaka kwahamba ke process yakhona kwaba khona ilanga nakhona futhi kusawumoya ngoba lo moya okuyiwona wona lo bizwa ngokuthiwa ukukhanya iwona ko wakwazi ukuthi uqhamuke ilanga ngokubambisana kwayo le moya yi2 kwaqhamuka ilanga kwaqhamuka nempilo kwaqhamuka zonke lezi zinto kahle kahle umoya uwodwa kodwa uyazicana bese usebenza egabeni eziningi ehlukahlukene kodwa ekubeni kuumoya owodwa ngoba nakhona futhi elangeni ngenkathi selikhona ilanga emkhathini kunemoya eyaqhamuka elangeni eyafike yabusa kakhulu kuleli leyo moya yafika qala leyo moya ke leyo sikuphosiseliwe kwathiwa yehlela lapha eEgypt le asebeyikhomba namhlanje akulona iqiniso sizwe sakithi leyo moya yehlela lana eSouth Africa kwinzalo yelanga masikhuluma ngomveli kuqala ingakho kunonyawo oludume kakhulu no baba uTredo muthi ukakhulume ngalo kakhulu le ndawo elapha yana eMpumalanga kunonyawo likaNkuluNkulu abaye ke khuluma kusuka abantu uphesheya bezolibona lolunyawo ukuthi unyawo likaNkuluNkulu yabo kunezinto eziningi la eSouth Africa ezithinta imimoya so imimoya ke leya eyiqhamuka kephi ekade iqhamuka lapha yehlela la eSouth Africa ayehlelanga lapha eGibhithe and futhi eminye imimoya yathi mayifika la yafike yabusa kulomhlaba wethu even nakhona ke lapha eGibhithe iyake uvele lo mlando ubukhosi mangikhuluma ngobukhosi kukhona oke wakhuluma ngobukhosi lapha ku TikTok lento yobukhosi into enga exist into engekho ubukhosi obasezulwini ubukhosi bafika nezidalwa ezayikade iqhamuke elangeni izona ezehlela lemhlabeni wethu ezafike zaguqelwa zabusa zafike zaphathwa ubukhosi buqhamuke ezulwini so abantu abaningi ngokungalazi iqiniso bayake beyihlaba indaba yobukhosi bethi into engekho indaba yobukhosi engenali iqiniso engawazi iqiniso engawazi futhi nomlando ukuthi uhamba ibanga elingakanani so kunezidalwa ke ezaqhamuka lapha emkhathini ezafike zabusa lemhlabeni zafike zaguqelwa la emhlabeni zafike zabusa nje isikhathi esiningi lezi idalwa ezayiqhamuka lapha elangeni zidumile ezinye ziyezibizwe ngoma Anunnaki sikhulume zibizwa ngezidalwa ezihlukahlukene ngamagama ahlukahlukene zivela kakhulu lo mlando waso lapha yana eKemet kunezithombe ezivela lapha eKemet uthola ukuthi uthola umuntu kodwa unekhanda lebhubesi ubukhosi lobo uthola umuntu unekhanda lesilwane esithile zonke lezi ayithombe lesa esuke iveza lo wamlando lwana uyaphila lo wamlando uya exista wenze kangempela but abafuni ukuvezela abantu lokho benza sengathi hayi kwakuyinto engekho kuya actwa ama movie no into yangempela leyo ubukhosi baqala kanjalo baqhamuka emkhathini imoya eqhamuka emkhathini yafika yaqala ubukhosi obasezulwini ubukhosi nje babekwa nje ezulwini direct ubukhosi so abantu abaningi ngokungazi bayike bephambanisa izinto so engizama ukuveza ngizama ukuveza ukuthi sinomoya owodwa lana eAfrika kodwa uyayicana bese usebenza igaba eziningi ezihlukahlukene
njengoba lo moya waqala imfihlakalo wayicana wowusuba ukukhanya waqhamuka ngaphansi kokukhanya isibhakabhaka kwaqhamuka inyanga kwahamba waphindwa wayicana kwaqhamuka ilanga kwahamba wayicana kwaqhamuka umhlaba wayicana kwaba so into yethi kanjalo umunye kodwa uyasicana bese usebenza isigaba ehlukahlukene okusho ukuthi kumhlaba usivilizwe imimoya usuyicanile iminingi ihlukahlukene kwakhona engamela imfula kwakhona engamela umhlaba kwakukhona engamela ulwandle kwakukhona engamele imvelo kwakukhona yayiminingi ingamela izinto eziningi ezihlukahlukene kukhona ingamele amatshe so umhlaba ke wakheka kanjalo wakhiwa imimoya eyihlukahlukene kodwa uwodwa uyasicana bese usebenza isigaba ezihlukahlukene cabanga ukuthi ngikhavile lokho kuyacaca hayi icacile Mr Dumi icacile nezandla ngiyazibona hayi mengithi ngiyabheka azikho izandla ezimile okusho ukuthi hayi sonke sihambiselana we are on the same page angazi mhlawumbe sekusengaba ukuthi singaqhubeka nje babuduma angani ngifunda umbuzo olandelayo mhlawumbe noma ngiyawukhumbula uswangazi ngikhohla ngiyawukhumbula weyintaba zakheka kanjani intaba udabako lwentaba lujulile kakhulu ngoba kwaqala kwaba khona ihlahla kuqala ihlahla zunozala wentaba uthi ngiphinde futhi lokho kweyihlahla sezakuchaza ukuthi kwaqhamuka kanjani zaqala kanjani ihlahla umhlaba ubuya ngama-age ahlukahlukene kwake kwaphila abantu abahlukahlukene njengoba sengishilo ukuthi kwake kwaphila izilwane kwaphila abantu beyama-giant kuphila abantu ababizwa ngokuthiwa ama-giant la emhlabeni babebade labo bantu labo babebade kakhulu babebizwa ngama-giant bake baphila labo bantu labo yilabantu laba abona umhlaba badingiswa bayiswa ngaphansi komhlaba namanje basakhona labo bantu la ngaphansi komhlaba nabo baphila ngaphansi komhlaba manje bayaphuma futhi kwenye inkathi baphumele ezintabeni labo bantu labo kodwa indaba yabo isingaphansi komhlaba babizwa ngokuthiwa ama-giant so kwaye kwaphila ke emhlabeni kwaphila abantu ababebade babe ama-giant labo bantu labo babebizwe ngamazimzimu nezihlahla ke nemvelo futhi kwakunezihlahla emhlabeni eyayikade izinde kakhulu ngalesikhathi kuphila amazimzimu lezo zihlahla zazizinde kakhulu so ngalenkathi amazimzimu or ama-giant esewonile umhlaba esedingiswa ashawa kabuhlungu lawo mazimzimu lawo ashawa imvelo kwehla ilento nje acothiselwa ilento lena yilanga nanezikhukhula futhi bashawa imvelo then ke kwasese kuba khona ingilosi okuyizona ezakwazi ukuthi izithunywe ekuthenini azikhathe ilento lena ihlahla ukuze amazimzimu engeke azakwazi ukuthi mayisuke eshawa abaleke makufika ama natural disaster abaleke aye lokhuzeni acashe ngelento ngezihlahla lezi then kwasese kukhathwa zona lezo zihlahla zayibizwa ngokuthiwa ama-giant trees lezo zihlahla lezo yilezi ezahamba isikhathi zase seyiphenduka intaba so kahle umlando wentaba uqhamuka kephi uqhamuka laphayana ezihlahleni ezayizibizwa ngokuthiwa ama-giant trees ezazikhona mhla kuphila ama-giant kwasikwa lezo zihlahla lezo then kwase seqala intaba kahle uma usukubona intaba wena usukubona isiqu sesihlahla ngoba lezo zihlahla lezo zaphenduka zaphenduka intaba nawe uma ukuyibusisa kahle intaba uyabona ubona ngisho ihlahla impande uthi qala la kanje kwaphila ke umhlaba kanjalo ngoba sengishilo ngathi umhlaba waqala uyiparish kwaphila idalo ezihlukahlukene waba yilokhu so intaba ke zakheka ngalenkathi sama-giant kwaseqala intaba kodwa intaba kwaqade kuyihlahla izona izihlahla ezanqunywa ngoba nakho kufanele ukuthi kudingiswa ama-giant then ayisedingiswa ama-giant lawo amanye futhi ama-giant ashona lapho nawo ashintsha aphenduka intaba ingakho kunentaba obona sengathi ukhanda lomuntu ngoba even nabo futhi obaba ngibonwa zikhona ilento lenikakhulukazi ihlahla eseduze komfula ilento lena intaba eseduze nemfula futhi nakhona futhi zikhona futhi ezaba yihla ezathatha izimo zeintaba obaba ngibona nezilwane nabantu futhi ama-giant nabo akhona futhi athatha izimo zeintaba
So intaba zathathwa izimo zezinto ezihlukahlukene, ama-giant bese sekuzoba nazo lezi dalwa futhi, bese sekuzoba ke kodwa intaba, bese sekuzoba ihlahla ezakhanda kwagcina sekhona intaba okwakuwama-giant trees. Intaba zakheke kanjalo ke intaba. So bakufihlile-ke futhi nalokho-ke abakuvezi, kodwa umlando wangampela usho kanjalo. So singasho nje sikubeke ngokusobala ukuthi ihlahla kwakade izona ezazala intaba. Sikushiye naloko ukuthi zikhona nezinye intaba emise kwabantu kwezinye idalwa futhi lezo, kodwa nje iqiniso lisho njalo ukuthi ihlahla izona ezazala intaba. Hayi sabonga kakhulu babuduma kule intaba. Hayi iyezwakala impela. Just to add kule usuthinta nale yama-giant, njengoba kushiwo kuthiwa zimu, kahle labo bantu babe la eSouth Africa. Ibuphi ubufakazi balokho? iSouth Africa ibizwa ngani? Kuthiwa iseningizimu, ingoba babegcwele la labo bantu kwakuthiwa ama-giant. Izinto eziningi ukuqala komhlaba nje kahle kule South Africa, ingakho kuthiwa siyiningizimu, ingoba kwakushiwo kuthiwa lapha ningizimu ama-giant lawa akhuluma ngawo babuduma. Bengifisa ukunazelela nje lokho. Other than that senginga-check ukuthi ukhona mhlawumbe unombuzo ngendaba yey'ntaba. Yes, ngasibona isandla saphakama. Yes, bamntombela, the floor is yours baba. Cha, nami ngifuna nje ukuthi ngaza ukuthi lokho kushoyo ukuthi ihlahla ngathi izona ezaba nomthelo ukuthi kube khona iy'ntaba, ngoba sizokhumbula phela ngani zakwethu ukuthi la eHarrismith lapha eNtabazwe kunehlahla laphana esakhulunywa inkosi yamalazi ethi asaphenduka saba yitshela namhlanje sisekhona, okhomba ukuthi kuyiqiniso ukuthi iy'ntaba zadalwa yini zihlahla. Ngoba nakho into ekhona njengamanje sikhuluma kunehlahla somdlwamithi laphaya ushemba afunga ngaso, nake phela saphenduka itshe siyitshe kumanje sesizona ihlahla. Uyabona ukuthi ikhona-ke lento yokuthi iy'hlahla zakhanda iy'ntaba intaba ima uyibheka zinamatshe nomhlabathi, even uyibona nehlahla esiyimilayo ubone iy'ngabo zihamba kuzona amatshe uphatha lehlahla samile etsheni kanjena, kodwa simile impela. Bobhekene ezinye indawo ezizindawo lapho uthi wakhe iy'ndawo ey'ndala ngosimende, uthola ukuthi iy'hlahla sey'mile kwaqhuma usimende kodwa zimile odongweni, okhomba ukuthi lento iyazala, lento ijwayelene, lento yinto eyodwa le. Amen. Sabonga kakhulu bamntombela. Wayihlahlela wayicacisa. Sabonga kakhulu bamntombela. Injalo impela. Athi sibo ya ngiyacabanga ukuthi ayazikho ezinye izandla. Babuduma, ngicela ukubuyisela back kuwena iy'ntambo. I think sisalelo 15 minutes njengamanje. Ngicela ukubuyisela back kuwena iy'ntambo mhlawumbe noma sodlulela kolandela umbuzo noma mhlawumbe khona ubusa afisa ukuphefumula. Kombe olandelayo ngicela ukubuza imuphi kombe olandelayo? Ngeke inde kakhulu futhi nayo ngeke sisakwazi ukuthi siyikhave mancane amathuba engakusho nje, engahamba engakuchaza, engifisa ukuchaza. Hayi sesoyibekela ingelinye ilanga, kodwa khona engifuna ukudlula kukona ngichaza. Uma kuwukuthi ngiyayichaza nje ukuthi omunye uzoyibuza umbuzo ukuthi kungani lezi imfihlo lezi niveza manje, kwenzakalani kahle isizathu sokuthi siveze lezi imfihlo lezi sizwe sakithi. Isikhathi esibheke kusona njengamanje siya esikhathini la khona kungeke kusafihlwa lutho. Zonke izinto zizohlala obala. Zonke lezi zinto engikhuluma ngazo lana kuyohamba beyibona abantu ukuthi ngempela kanti lento iyiqiniso. Siya esikhathini la khona imvelo izoyiveza ukuthi yubani yona. Siya esikhathini la khona kuza ilanga elizoshisa kakhulu. Ilanga lisazoshisa kakhulu. Kungani ilanga lizoshisa kakhulu? Ingoba kufanele lizowasha ama-DNA ethu.
Ilanga ke liyakwazi ukuthi malishisa bese cleaner njengoba siyinzalo yelanga lishisa ama DNA yethu. So ilanga lisazoshisa kakhulu. Lokho okuzokwenza ukuthi ilanga ngalenkathi lisicleaner lizobuya futhi lizocleaner nomhlaba futhi. Okusho ukuthi ukushisa kwelanga kakhulu ukuza kwemvula eningi kakhulu. Ngoba sesisesikhathini la khona umhlaba uzocleanwa njengamanje. Njengoba nama DNA ethu ubona abantu bevuka kangaka ngapha nangapha hayi ngeke abantu bayavuka manje ngoba ama DNA ethu ayacleanwa manje. So lamaqiniso lawa yingakho ke esevela manje njengoba enjalo. Nalezi idalwa lezi engikhuluma ngazo kuza isikhathi la sizozibona khona ngamehlo. Uma kuhlezi khuluma abantu bethi hayi siyongena emhlabeni omusha kuza umhlaba omusha abantu bayitshena ukuthi kushuthi kuzobhubha umhlaba uphele abanye bathi bazohwithwa sizwe sakithi ngeke iziyenzeka yonke lento abantu abayishoyo kodwa into ezokwenzeka ukuvuka kwabantu yabo ngale nkathi abantu bebona iqiniso labo bantu bangene babuyele emhlabeni omusha ngokomqondo njengoba sengishilo ngathi uhlanya liyakwazi ukuthi libe la kodwa libona izinto ezingaboni nathi siya esikhathini esikanjalo la khona lezi zinto ebesikade singayiboni sesizoyibona ziningi izinto ezisazomangaza ezisazokwenzeka emhlabeni abantu beyibone ngamehlo ngoba umhlaba usuya kwishift manje okusho ukuthi lo mbuso wenkohliso usuyaphela sesingena esigabeni la khona abantu bezombulelwa ini iqiniso ingakho ke sigijima abantu kubathayimisa thina ukuthi no umhlaba umkanje kanje ukuze mayiphakama lezi idalwa zivele ngoba isazovela siyibone bangathuka abantu ngoba abantu basazothuka basazobona izinto eziningi ezizayo abantu ezisazobathusa ngisho emvelweni isazoshintsha imvelo ngenye indlela saze kuseza izinto eziningi la emhlabeni abantu ezisazobathusa ongafanele ukuthi mayifika lezi zinto then bona bese beyaphenika ngoba kuyobe kuyimimoya leyo ngenxa yokuthi kabelungu basifundise ngalendlela yapho ukuthi umhlaba waqala ngalendlela yonke into even ingelosi basifundisa ukuthi ingelosi ingane yomlungu enempiko akusona iqiniso sizwe sakithi ingelosi izidalwa ile idalwe engikhuluma ngazo ekuthenini zayingafani nathi ama aliens idalwe ibizwa ngokuthiwa ama aliens imimoya izona ingelosi lezo ingelosi idalwa engafani nathi masikhuluma ngengilosi asikhulumi ngomuntu sikhuluma ngesidalwa esingafani nathi masikhuluma ngengilosi but bona bayishintsha lento benza sengathi hayi kwakade kwabelungu yonke lento ayikho so ingelosi isazofika ke ngokuhlukahlukana kodwa abantu abaningi beze beyibone ngoba bona ba expect ukuthi ingelosi kuzoqhamuka indoda yomlungu kanti kuyobe kufika idalwa ezingafani nathi so emhlabeni sisazoyibona lezi idalwa zisazophakama yiloko ebengifuna uku-eda yiloko ebengifuna uku-eda nje kuphela ukuthayimisa abantu ukubatshena iqiniso ukuthi why siveza lezi zinto manje lezi mfihlo ngoba sizama ukusiza bona nokuthayimisa bona ngoba sazi isikhathi esizayo ukuthi kuzokwenzakalani so sifuna ukuthi zithi iphakama lezi idalo then bebe sebezazi cause kuzosinikeza inkinga uma kuukuthi ziyaphakama bona abazazi Sabonga kakhulu babuduma sabonga kakhulu injalo impela yazi ngikuzwa ukhuluma nangendaba ukuthi kusazoshisa and mingithi ngiyabuka le ko Europe engathi kuyakhawula isililo lapha ngendaba yokushisa ukuthi hayi indlela ekushisa ngayo ngathi hayi sekwedlulele and futhi umubuka nangendlela iqiniso eliphuma ngayo manje nangendlela futhi abantu abambuleleka ngayo yabona ukuthi sikusona impela lesikhathi lesi sasondela ngoba futhi nemibuso nawo uyabona ukuthi imvelo iyaphakama impela so sabonga kakhulu babuduma sabonga kakhulu njengamanje sisalela u10 minutes angazi noma ngivula iplatform yombuzo noma mhlawumbe ngichaze umbuzo wokugcina mhlawumbe wona ukuthi singakwazi ukuhumusha mhlawumbe wona but ake ngivula iplatform yombuzo ukhona mhlawumbe one comment noma ofisa ukubuza before sivale yes but umthokozisi the floor is yours baba the floor is yours baba ngiyabonga noma mhlawumbe ke ungeke waphendula namhlanje lo mbuzo mhlawumbe singawubuka ngokuzayo kodwa uma ngabe kuukuthi impendulo yawo imfishane ngicela ukuthi ngumpintshe kulesikhashana esincane sisele sisakhula namanje futhi ngiye ngihambe ngubone lokho njengomuntu ohambe travel ngomsebenzi wami
ngiyayikhumbula lento sasiye siyibone sisakhula uthola ukuthi imhlabathi uyaphenduka ngisazi ayibizwa yini igama layo uthola umhlabathi uyaphenduka uthatha amaphepha ayiphezulu phenduka uhamba umhlabathi uyongena endaweni ethile uma uya ngapha koLimpopo iningi leyonto ikhona nje engayibuka yenzeka yazi yongena ngesango lomuzi umuntu wabona lento ukuthi umuntu phela lona ngiyafisa ukuthi mhlawumbe siyithinte leyo ndawo ngiyafisa ukuqonda ngayo ukuthi kusuke kuyindloboni yomoya kusuke kwenzakalani into eyenzeka mhlawumbe emfihlakalweni noma mhlawumbe nje ukuthintana komoya ukuphenduka komoya nje ngokwemvelo kusuke kuyini eyenzakalayo lapho ilokho nje kuphela yebo sabonga kakhulu ngiyawubona lowo moya ubizwa ngani nje ngesilungu akuyona tornado babuduma lokana hayi lo moya ushodo thina sithi sikhishikazana oh yes hayi sabonga kakhulu bamntombela sabonga angazi babuduma ikhona inhlanhla ukuthi singakwazi ukuhumusha noma mhlambe siufake for the next class mhlambe umbuzo ayi singavele siufake kukuzayo silokhuze sithathe nje imibuzo nje eminye uyibhale nofisa ukubuza kulesikhathi sike sibivuleleke nje ababethi umesa khona aphinda add umbuzo omunye futhi lo naye sesingawufaka sesewubuyisa ubone sungaphinde uthathe omunye futhi just ukuthi bubhale phansi. Okay, no problem. Ngicela ukucheck ukuthi mhlawumbe ukhona omunye onombuzo odinga incazelo ngawo mhlawumbe esingawufaka mhlawumbe kwiclass elilandelayo before mhlawumbe siphendule lokugcina. Okay. No, hayi kubuke ngathi okwamanje hayi kusahamba kahle babuduma. Khona lo ogcina angazi lo okhuluma ngendaba yokudaleka komuntu njengoba kuthiwa zalanani nande le ndlela esenza ngayo ingabe kwakuyona ndlela yemvelo yethu yini na noma cha wawubuzwe nje kuma class adlule lo mbuzo sincane isikhathi nakhona ngoba phela vele indlela okwenzeka ngayo akuseyona akuyona hayi akuseyona manje kufanele sinabe masuchaza lo mbuzo kuningi kakhulu ekufanele sikuthinte ngoba phela besingenazo ngisho ibhedlela yabo so kuningi kufanele sikuthinte kusilimaze kanjani kwenza yabo kuningi kufanele dlule kukona. Okay no hayi kuyezwakala shuthi sizowubeka for the next class lo mbuzo lo ngiyacabanga ukuthi mawukuthi ayikho imibuzo ekhona noma wonke ama comments akhona sengabe ukuthi sigoge because vele mengibuka sesisalelo mhlawumbe uba 6 minutes njengamanje angazi ngicela ukucheck endlini ukuthi ukhona one comment sesizovala ukhona nombono ukhona nombuzo noma ukhona one suggestion other than that ngizothatha ithuba ngilibusele kubabuduma kube ukuthi sesiyayigoga siyavala njengamanje ngicela ukudede inkundla ukhona mhlawumbe office ukuphefumula hayi kubuye ngathi hayi sonke si right kubuye ngathi sonke okay nasi isandla siphakama yes but umthokozisi baba cha elokugcina ngiyacela abantu bakithi asivame ukujwayela ukudla kwesintu ngivamile ukulalela ama-episode kababuduma amadala eyigcizelela le ndaba ngiyacela mhlawumbe kulezi inkundla zingavalwa singakhuthazananga ukuba sidle ukudla kwesintu ilokho nje bobaba lofushane ngale kokumosha isikhathi. Hey sabonga kakhulu baba sabonga kakhulu injalo impela ayibuyele emasisweni ayikonakele ngempela manje hayi konakele ngempela ukudla kwesintu ilapho vele la uzothola khona ukuphila ukudla okuphuma enhlabathini
ukudla okunomsoco yabo ngoba hayi leyo kudla iyona esishaya kakhulu. Sabonga kakhulu baba ukugcizelela indaba yokubaluleka kokudla kwesintu. Sabonga kakhulu baba. Ngicela ukubuyisela kuwena baba Duma mhlambe kuba amazwi okuvala nasi nesikhathi sesikhomba kona ukuthi hayi sesiphelile. Awukuvala nje baba amazwi mhlambe athini baba Duma. Ngiyabonga kakhulu, ngibonga nephuzu lelo kudla kwesintu nokudla nje okuqhamuka emhlabathini. Yazi ihlazo sithenga utamatisi emithathu ngo10 rand, uzuteketiswe ube u7 ubizwe u25 rand lapha ezitolo. Into okwazi ukuyitshala wena uthathe lapha yana uyitshalela into encane into, kodwa manje sithenga ngemali enkulu. Kanti manje futhi nalabo tamatisi laba akusewona tamatisi lokudla basidayisela kona, sekuyifake. Yabona uma ubhekisisa kahle utamatisi ozoyitshalela wona wena, omunye uzobona uzophuma umumbi uyibhekelele, omunye umumbi ubhekele le yabo ufuna uyibuza umbuzo isiba uround kamnandi kangaka. Uround bonke yalingana uround emihlo round kwenziwa yini ungafani lo yitshalela wena nalo wabo, ingoba vele badlala ngathi basinikeza upoison. Akusewona ukudla okuyi-original. So into ezosisiza ukubuyela ekuthenini sitshalele izinto zethu ukuze sizokwazi ukuthola umsoco efana ngabe siyawuthola, ngoba lokudla esikudlayo sikuthenga ngemali enkulu kodwa futhi sithenga upoison. Hawu ngiyabonga kakhulu nje kuleli lokuqashisana ngokudla. Bekuyiloko nami bengifuna ukunenezela. Cha, ngiyabonga, ngijabulile ukuthi ngibe khona nokuthi sikhulume namhlanje. Umdali useyosikhumbula la nathi sesiyobonana ngokuzayo. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukulalela. Ngiyacela uma uqala ungena kuleli page ulike, usubscribe, uklikhe nebell ukuze uzokwazi ukuthola yonke into ezongena. Siphinde sikhulisane ngezinto ezijulile ezithinta imvelo nomhlaba. Nabafisa ukuba ingxenye ye-Google Meet kuyaye kubhukhwe inamba yokubhukha ithi 064 061 7244. Usukubhukha lama ufuna ukuba ingxenye yeclass. Ukubhukha ke kube u30 rand mawufuna ukubhukha ukuba ingxenye yeclass. Eyami inamba mawufuna ukukhuluma nami 073 18 87 427. Leyokuqala inamba yokubhukha mawufuna ukuba ingxenye yeclass. Amaclass ethu aqala ngo7 to 9. Ungakwazi ukuthi ubuze ukuthi iclass izoba khona nini, then bese uba ingxenye yeclass. Kuyaye kusetshenziswe uGoogle Meeting. Kulula nje, wena uya WhatsApp then bese usendelwa ilink, ungena kuleyo link nje ithatha ikufake phakathi. Ngiyabonga, iloko kuphela bengifuna ukukudlulisa. Hayi siyabonga kakhulu baba Duma, sibonga kakhulu usicobelele ngolwazi olubalekile noluzivula amehlo. Sibonge nje kakhulu baba, sohleze sibonga. Siphinde futhi sibonge nakuwo wonke umuntu odela isikhathi sakhe wakhetha ukuthi abe nathi, ngoba in the end iclass alikwazi ukuhlala ngaphandle kwenu. Kubalekile ukuba khona kwenu, kusho okukhulu, ngoba ukuze siye phambili siyadinga ukuthi sibambisane nibe khona nani. I-information mikhishwa melikhishwele kubantu. So siyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu. uNkulunkulu abe nani, anibusise, niphile nje nonke emakhaya. Siphinde sihlangane futhi ngokuzayo. Konke-ke lokho kuzolala kuthinayo ukuthi inamba iyavuma yini ukuthi singahlangana yini ngokuzayo.